bathi uphirika iwadi, owesibili uzomthola esithombeni, owesithathu ifake. Bafethu, njengoba sihlezi senza mfethu bathi a picture can tell 1,000 words and there's always a story behind the video. Today, that's what we are going to do. We're going to go inside the gallery of MADOLO MKHIZE, hoping by the end of this episode sobe sesimazi uMadolo nomusic wakhe. uMadolo wears so many hats bafethu. He's a director, an actor, a musician, a digital creator or content creator. Maningi nje mfethu, uyayibona leyo nto leyo. Kodwa mfethu, njengoba ngihlezi ngisho zonke iy'nsuku ukuthi angikwazi ukwenza i-justice when it comes to ama-intro. So ngithanda ukuthi umuntu ngimnikeze ithuba ukuthi azithi fahla. Ngisho ecabanga ukugiya igiyelwe, uyayibona le ndaba le. Bathini Madolo, fresh mfethu? Kuyaphileka mfethu, ngezwa kuwena mfethu. Siyajabula ukuba nawe mfethu. Ngiyajabula kakhulu nami mfethu, ngiyajabula kakhulu ya. Sacela ubapha abantu i-intro nje mfethu. Qale ngibingelele kwabantu. Ngiyathemba bayaphila abantu. uMadolo kahle unjabulo owakaMkhize ukhabazela. Ngikhulele eNanda eMawoti. So ukukhula kwami lapho kungenze ngathanda into eyitalent kakhulu of which is music yabo. Ngagxila kakhulu ku-music, ngase ngigxila kakhulu kokunye okuseceleni engikwenzayo no-acting. Ziningi nje izinto engizenzayo yabo. So nje ngikhule kakhulu eMawoti, amakhaya ami-ke akamaphumulo. Emakhaya-ke, ekhaya-ke lapho-ke uthola ukuthi mengiye khona-ke kushiswa impepho. So kodwa nje ngikhulele eNanda eMawoti. Qala ukucula ngangisayintwana kakhulu, angisawukhumbula unyaka, kodwa nje ngangisayintwana kakhulu yabo. Ngilalela lo mculo lo waphesheya, lo wesingisi. Uthola ukuthi ngiyawuthatha from phesheya, mina ngucula ngesiZulu. Into yangena kanjalo ku-music, kwangena kanjalo ukuthi ngangilalela abo Lil Wayne, izinto ey'njengo Lollipop, mina ngiyithathe ngiyise esiZulwini. Awuthini mase ushaye Lollipop lesi? Steak sweet. Noma ngasakhumbuli kahle, yabo. Noma ngasakhumbuli kahle, kodwa nje izinto ey'ningi nje, kodwa ngangiyithatha mina ngicula ngendlela yami. Hayi ukuthi igama lesingisi mina ngangilishintsha libe. Ngangizwa indlela elisounda ngayo ukuthi shuthi lo muntu uthi yabo. Mina ngangisengithatha from lapho-ke ngilo engicreator nje something ene-rhythm. Ngabona ngagcina ngibona ukuthi no ngingayenza leyo nto, lento ekuthiwa music. So leli lokhunja, leli gama leli laMadolo. Madolo, qhamuka kanjani? Usha uqobs. Leli gama lethi Madolo ngangise primary ngenza grade second year grade 2 second year ne. Second year. Sesajwayele second year. So ngangenza second year primary. Ngangisengicula lapho. Ngangisengicula kodwa ngangibiza ngoYoung Trees because ngangilalela uDrake. Wenza bani? Grade 2. Wenza grade 2 Drake esekhona? How old neminyaka? Ina 29 kulo nyaka. Come on. All right. Ngitshela yazi okay. Ngiyakutshela. Serious. Grade 2 or standard 2. Vele makanjalo kuyaqondana. Ukuthi ngitshela ukuthi yabo sinawe lapha kodwa. Ngintwana mina abantu bathuke bayitshela ukuthi ngizothi 29. So ngangibiza ngoYoung Trees because ngangimlalela uDrake. Futhi wayengatrend ngaleyo ndlela leyo. Kuukuthi nganguthanda umculo waphesheya. Yabo. So ngayibiza ngoYoung Trees. Esikoleni-ke ngomunye udate kwakusekorojwa kuclean yabo. Ngangishaya isikhindi. So the time ngiclean mina ngisengiguqile phansi eyaMadolo vela ngcole yabo. Ngithi ngiyocela into yokucleana kumem office yabo. Hayi staff room umema vele ahleke nje angibize ngoMadolo nje yabo. Vele kuhlekwe nje staff room othisha bonke yabo.
Ngiloye ngithi hayi lento iyaphela bekuyijoke yosuku nje yabo. Hayibo. Esikoleni ngangisengenza ngosuku ngonyaka wesibili kwakuthiwa khona angazi into like i-talent show esikoleni. Yeah. Lo ngithi hayi ngizocula ngifuna ukuyiveza hayi ngempela ngithi ngiyayiveza ngisho ukuthi hayi ngoYoung Trees nambe ngicela ukunikhombisa hayi bavele ngathi sengiqedile shothi bayithande ngalendlela babeyithanda kodwa ngangisengiqedile ngangibizeni bona ngoYoung Trees ngibiza ngoMadolo ngenxa ukuthi umeme walimemeza lelo gama lelo kwi-mic kwaduma isikole sonke. Lo ngithi ngiyacula ngasekhaya sengikhula lo ngithi ngoYoung Trees bathi hayi asisebenzi leyo nto uMadolo. Hey ngingalithandi lelo gama ngalithanda ngifuna uqamba amanga yabo kodwa kwakusekungiphoqa ke ngalesikhathi ngangisona agcine sengilamukele ngoba even ekhaba bengalithandi kodwa nje manje wonke umuntu la ngizokubiza ngoMadolo. Yeah nasekhaya nje sebengibiza nguMadolo nje ngalamukela kanjalo ngabona ukuthi ukuze izoshesha ingene kubantu lento othi ngivele ngiyibize ngaleli gama balifuna ngalo but mengizohlonipha ngilenzele umlando grand lizoba grand yeah because yazi lento ikhuluma ibalekile ngempela lento ukuthi lo gama ngisho yethiwa lalingekho grand kodwa wena usangalishintsha ukuthi ulenze ube grand ukuthi the next kid ekhula mayibizwa ngoMadolo ibe proud ngalelo gama lelo yabo lonto le. So ngiyazi kubona ulokhu nje Rocky LRS sini ibrand yakho. Umfowethu wami umngane nami kahlahle ngasho kanjalo ukuthi umngane nami yabo. Sasicula naye yabo. Wase wa decide ukuthi agxile kakhulu kwi-brand. So ngase kahlahle ngiambassador yayo yabo. Wase wathi hayi ngoba amadolo usungenile kubantu awucela ungipromothele yabo leyo. So siyalekelelana ke lapho ke mengifisa ukugqoka nami cause uyazi kumele ube muhle kwama-event ngisho uhambile kumele ngathi ungabukeka nje ugrand. So ngiyangiceleka ngisizeke kanjalo. So umngane nami kahle akuyona yami. Cha ngiyasho ukuthi everywhere la ngibona khona shaya LRS. Ngizimela nje ukuthi hayi ibrand yakho. Hayi lutho abantu abaningi batshela ukuthi eyami ngoba ngiqhwa kakhulu kodwa kufana nokuthi eyami cause naye sizane kakhulu and we like a family if it's now. So wena ubani umuntu ongathi wena owafika kuwena wakutshela ukuthi ayi Madolo uNtswempu ungayenza lento le uzobelieve ukuthi wena uyenze lento lo ngayenza noma kwavane kwayisukela kuwena wathi akunandaba nokuthi bathini kanjani. Yeah ngiyawuthanda lo mbuzo. I think mfethu into mina lento ngiyayithanda ngifuna uqamba amanga and ngifile ngazi ukuthi isiphiwo. I think khona wayenze ekhaya noma ngingazi ukuthi uba cause nanoma bekuthiwa uthini ngeke ngize ngibuyele emuva and ngeke ngize ngishintshe angisho ukuthi angiboniseki. Ngithatha ama-advice abantu ukuthi lo uthini shuthi abayithandanga into kanje lo uthini kodwa hleli vele abantu bezokhuluma so mina angihlehli. Akekho futhi umuntu wakwangenza lakhe ngibuyele emuva so ngeke ngiyithathe yonke into engiyenzayo mina ngiye phambili noma bekuthiwa zikhona izinkulumo noma beyithi khona izinkulumo ezama ukuthi zingibuyisele emuva angikaze ngahlehla but ngeke ngiyithathe yonke le nto njengokuthi hayi bangikhuthaza. Ngiyabo bangikhuthaza so akekho like umuntu engingasho ukuthi like ngiqala ngoba ekade ngaqala ngisayikhumbuli kwayona le nto ukuthi babeyithanda indlela engangiyenza noma bebengipretend. Kodwa nje from there mfethu ngaqhubeka angikaze ngihlehle. So umuntu if someone were to say umuntu athi umuntu ashaya statement athi uMadolo is the most controversial artist eKZN wena ungathini? Yena uqinisile. Hayi ngamvumela kakhulu ngamvumela. Why uhlupha kanje? I think mfethu yabo incindezi yaba khona kwama-artist yabo ukugqama akukona kwanomba. Noma bekuthiwa utalented kangakanani kodwa uyakwazi ukuthi ungagqami. True. Uyithole nje ususemsileni kodwa kube yazi ukuthi lento oyenzayo ayikho kanti thola ukuthi i-perfect kunomuntu ogqamile. So ngicabange ukuthi yazini othi ngibangene lapho yabo ngoba ngempela kade umuntu aqala abantu abaningi bangazi manje kodwa kade ngaqala yabo leyo nto ukuthi benginganayo indlela ukuthi ngivele ngakaveli ngalendlela nami engifisa ngayo kodwa nje
bengisho nje ngithi yazini angivele ngilo ngicreate izinto nje ngizokwenza ukuthi ngilo kukhulunyiwe nje ngami lo kukhulunyiwe it's either bangithanda noma bangixeka njengoba ngisho ukuthi ayikho into ezongivimba mekulo kukhulunywa idamo igama lami elikhula so yeah ungasho nje mfethu ukuthi hayi ngiyahlupha until uzungazi ke sihlale phansi uzwile ubona khona ukuthi akuyena lo mjida lo bengicabanga ukuthi uyena mina mfethu yazi mina ngizokusho mfethu yabo ukuhlupha kwakho mina ngiyakujabulela ngisiqhubeka kubahluphe yes because mfethu bonke labafethu abakhona abama-artist kumele bahold accountable kuba khona umuntu ozobuya abakhumbuza abatshele bengakhululeki kakhulu yabona lento ubuye ubanyakazise mina so kuba khona kwakho ngikubona ngazi ukuthi kuyinto enkulu kabi ngoba kuyabasiza ukuthi banyakaze yayibona lento le bengayichanazeli la kuthina mfethu uqinisile so mina ilokhunja engikwazi ngayo kakhulu engifuna siyidingide kahle eyamalokhunja eyamadiye amadiye yini into yakwenza ukuthi ubhala amadiye into eyenza ukuthi ngibhala amadiye ukuthi ngabuka ukuthi abantu bayitshela ukuthi uma bekubona kwi-TV noma bekuzwe eradweni noma bekubona kwi-social media bayitshela ukuthi uyilento osuke uyiyona abayazi i-background yayibo leyo nto of which is kunezinto uthola ukuthi isimo sakho sikanjani so awusebenzi noma inkinga zase-personal nje abazazi yabo mina ngake ngahlala phansi ngacabanga ukuthi yazi mengingababhalela ama-track labantu labasebethe ukuphusha kule industry engikuyona bengakhona ukungirecognize nje abantu bangithathe serious futhi abanye even though bezoxeka sure ngathi hayi ake ngihlale phansi nje ngibabhalele ama-letter labafethu kodwa nje ngizokwenza sure ukuthi i-creativity bakhona futhi umculo ozogqugquzela ekugcineni ngingabe sengibhidliza kuphela because omunye umuntu uzothi distrack yabo uzothi distrack acabanga ukuthi ngiyamhlambalaza kanti ngisuke ngisho izinto ezibhidlizayo kwamadiye nezinto ezakhayo bese futhi ngiyakutshela ukuthi mina ngikuthanda kangakanani futhi ngulalela kangakanani umusic wakho I think leyo nto bethu akuyona i-distrack mfethu that's why ngayenza ukuthi idiye so bonke labafethu labo sobabhalela idiye abafethu obalalelayo obancanyayo futhi isipani sabo kunjalo kodwa kunezinto ezinye oyibonayo ukuthi kumele ilungise kunjalo so unediyo ulokhunju MD unediye cannibal wena unediye ubawasha amaqaqusha amadiye kuqala angiyazi kwayona ya MTU awuyazi angiyazi kunediye cannibal or something yaphuma nini mhlambe angiyazi yaphuma nini ngiyithole ngoba de sengisearcha nje sengisearch izinto ngabona lediye lapha so I think kodwa no angifuni ukubathi mhlawumbe kanje ukuthi kade ngayiqala lento yamadiye I think wayenza ngoba ebona ukuthi hayi lento yamadiye yenzeka injani ukuthi angilalelanga uma ukuthi ingale pattern le engiyenza ngakho mina laphana imina kodwa ngafika nayo lento le yokuthi ngifike ngincoma ama rapper ebese futhi ngiyawatshela indaba zabo ezibhedayo bese futhi ngiyawancoma futhi ekugcineni yabo ngicabanga ukuthi leyo ndlela yokwenza leyo ngoma imina engafika nayo leyo nto so uma ukuthi DA yakhe ikanjalo I think imina ngayikhipha kuqala kodwa uma ukuthi I think yenza ikhuluma ngokunye leyo DA angazi ukuthi angiyazi ngempela ngifuna uqamba mama siyibona into khona yazi ke lana khona engifuna ukuqala ngayo la futhi ngineshow usihamba kuyona ukuqala ethi Dear Duncan, the reason kine Dear Duncan ukuthi from ngibone laba from ku-EP yakho kuqala kwaba ne Dear Duncan kwasukathi ku-EP yakho kwaba khona I'm sorry Duncan so ngifuna ungithathe through le bese emva kwalo kungibuyisele kule enye yabo alright asidlale sisi Yeah, Jim. All right.
check. First of all akunandaba nokuthi ucabangani. Secondly akunandaba nokuthi uyayibuza ukuthi mina ngihlanganaphi. Ukuhleba komjida mina ngikunyanya kabi. I used to write about the situation ngakusasa loyo ngidakwa naye. Menginyanyile umndeni wakho ngikubhanqa nawo. Mufaka intombi yakhe endabeni zethu ngoba inebeef njengehlaba nawo. And ibeef angisayipheki sengiyayifrya nawo. Uvesela ama-true colours wami yes ngidake but ngikuhlaza nawo. Inkinga ngamangqingi akusupport ngenkani. And ushida ngohleki akutotosi ngenkani. Reason why ngi-friendly angikokode nge-pride and ngiyazi ngizoba happy. So angiforce ngemali. Ngishaya into eqondile nogesi ngathi ngisigqoko. Ngishaya ama-punchline akusikayo mese ucathi unesibhobo. Angisabhifa namakati nzima sengibhifa ney'nkomo. Nakhona inkomo ngibhifa nazo ngiqale ngihluze iy'mpondo. Anginalo ilungelo lokutshela usikuva what to do. Anginalo ilungelo lokuphoqa usikuva ukuthi angiphendule. Anginalo i-right yokuthi false if you think it's true. Impilo yakhe ama-friends akhe mayibone right it's cool. Nginelungelo lokumtshela ukuthi udakwe i-glue. Lento ayenze kuleya ntwana it's emotional abuse. Ayikho into ozoyichaza yenze sense ngalokhu yaprove. Angithi ekhanda kugcwele imithi uthwele ngekama eliblue. Recently kunentwana wena yakuzwisa i-beat yathi cela uyinikeze i-feedback maybe ngaba big wayidestroy yasikhuva cause uyibona usurichi kanti kusabhedwe usabhukwa nango-1K kumagig. Upost isound ye-PlayStation uthi i-beat yentwana uqine kakhulu cause uphakathi njenge-deep mihlaba. Sinama-artist antwebula e-KZN kodwa wazi ukuphumelela ngoba nigcwele umona and umengeqe. Dlala kanjani ngokwehlisa igama lalova phansi. Inkinga iqala kini inkinga imfaduka ikorobha phansi. Bungeke udlale ngokuthi intwana ivele ikhuphuke konje wanyeka nejima akekho ulovo yokumqubule. Uyakhohlwa ukuthi usaphothwa ama-artist ukhohlwa ukuthi usaphothwa abantu abangekho mnandi nangequality. Ihithi idololo lokhu uzenza i-stabbing awuzazi i-hip hop noma ipiyano nini kuphi ushawe i-timing hleli kunika ama-. I feel like I feel as mangilalela the first lines because then there is something engenzekanga kwenenzeka komunye umuntu angesoyixoxa. I feel like kodwa manje ngathi yaba personal kuwena. Noma mhlawumbe i-delivery yakho, noma mhlawumbe i-delivery yakho yini kodwa ngizwe ngazuthi le nto yalenzeka kule ntwana yakuhetha. Yeah kakhulu. Nanokuthi vele ngangisengithola nami into engizolokhuza ngayo. Into engizolokhuza ngayo. So yini yakwenza ukuthi ulokhunje uzubhalile lokhunje i-Dear Duncan? Oh, bengicela uqale ngilungise la. Le akuyona i-Dear Duncan, i-diss track kaDuncan. Oh, diss track. Le diss track, I think ukhona umuntu owayi-downloada naye wanganaka wase yayi-uploada again esesho ukuthi i-Dear Duncan. Oh, i-diss track. Anginankinga nakho lokho but akuyona i-Dear, le diss track. Diss track. Khona i-Dear. Oh, cause la ngincom lana yabo ngiyahliphizisa kuphela la ayikho nje into engimncoma ngayo. So nala wenza ngawusebenzisa ithuba ositholile. Kahle angazi ngicabanga ukuthi kodwa ngayisho lento ukuthi abantu abazi ukuthi why mina angivele ngikusukele ngoba ngisho ukuthi ngangifuna i-spotlight sokuthi ngiqhame. So that's why mele ngikhiphe i-Dear. Mase sengikhiphe i-diss kusuke kukhona into khonto epersonal nomjida esibangayo naye engabanga right yabo. Ngicabanga ukuthi kodwa vele sesidlulile kodwa ngicabanga ukuthi abantu bazi hayibo leyo nto because vele ngayiposta. Umjida uDuncan ngamcela mfethu ukuthi cela senzeni ingoma ngingakangeni kwama-Dear. Ngicabanga nje ukubhala ama-Dear. Wase washo-ke wathi ngangakwazi ukumthola ngakhuluma no-K Master. Okay Master wathi hayi MADOLO ngamthola lo fethu usestudio kuyimanje nangempela ngiyabona abasestudio washo wathi hayi lo mjida ungafaka mfethu imali onayo MADOLO kodwa into kanje yabo ngayifaka futhi imali wase wathi hayi no ngizokhuluma nje wathi angifaka 1000 so mengifaka 1000 ngilindeke iverse mfethu lutho kwathiwa ngi-add omunye 1000 ngase ngathi mina ngangikhuluma no-K Master kahle ngathi mina no mfethu khona u900 ngawu-add wangifaka kahle umuntu owangisiza kuleyo nto lo Khonkolo lo mjida engisebenza naye wafaka wagcina efakile 1.9 yabo emva lokho kwathuleka nami futhi ngumuntu okhuthele mfethu izinto ezenzakayo esitititi ngivele ngibone ngazi ukuthi ziyangivimba ngiqhamuke nokunye
So manje ngabona lo kuthuleka yabuilda isilonda mfethu esibhlungu kumina leyo nto because ngangazi ukuthi bahlangene bobawu2 ngangibona yonke into neconvoy yayikhulunywa yabo. So yababhlungu kumina leyo nto but nga-understand ukuthi hayi ngiyazi vele ama-artist asebenza kanjani. Yabo ngiyazi ukuthi sometimes ama-artist asebenza ayaba busy thola ukuthi hayi thathanga serious leyo nto but what about mina-ke mfethu engishizilelile le mali le noma mina mfethu ukuthi because bengilangazelela ukuthi izongisa phambili lento. So yababhlungu kakhulu leyo nto ngathula kodwa ngase ngathi hayi ngizoke ngiyithole into engizokwazi ukuthi ngangayigqamisa futhi leyo nto nakuyona le track le angiyikhiphanga lento ngangazi ukuthi nje angifuni ukuthi ngilokho ngimpromote njengomuntu osebenza kanje ngoba ngangitshela ukuthi mhlawumbe izintweni ezikanje ngizobuye ngivaleleleke because yayizobe isipersonal emva kwale track ngabona ukuthi hayi no izinto sesipersonal because yafika kuyena amajita ahlala nangitshela ukuthi amadolo fana emvukuzile kakhulu le track lo fethu iyamcika nje yabo nami sengibona-ke poster ama-rapper yadisana wara abafuna ukufunda komunye yabo buye efake nezinto yabo nje kube ngazuthi ngangibona nje abantu bengithag yaphinda delete ngangibona ukuthi ayisipersonal yabo so nje fethu yayibhlungu fethu yababhlungu yabo ayikakaphuli because inamali akabuyi ayikaphuli but ngalibona iphutha lami lokuthi mhlambe ukuthi mina akulona kodwa iphutha mina akulona iphutha lento engayenza akulona iphutha ukuthi ngiyangithanda ukubuyela ngezansi mina isikhathi esiningi noma ngibona ukuthi ngiright because wena iposition okuyona mangabe iopportunity ifika kanje awukwazi ukuthi ungapholisa amaseko because uyayidinga lo opportunity wena wa actor according to indlela ukuthi awunaki ithuba liveza ukuthi ngilibambe yayibona lento le mfethu akunjalo mfethu so yeah mfethu ayikaphuli yona kodwa ngabona ngazuthi ngirong ngazathi ayazini awuthi ngikhulume nabantu abasondelene naye mfethu ngenze track for yena mfethu ngiqale ngixolise sure yabo ngayenza track batholo vaya mfethu akanankinga mfethu uyilalela le track akanankinga mfethu ngase ngathi hayi it's fine ngizokwazi ukuthi ngiyikhiphe yabo because kube mfethu wayengangixoleli ngangengize ngiyikhiphe le track yayibona leyo nto so noma mhlambe wayenzela abantu ayisondelene nabo mhlambe akangixoleli yayibona leyo nto kodwa ngeke ngimbone kuma-shows ayikho inkinga ngafile ngazi ukuthi uyangixolela that's why ngiyikhiphile-ke ne-track ethi ngiyaxolisa Duncan yabo ngingabe ngazi ukuthi kwabantu futhi sinento engalokhuzana because ngeke ngize ngikwazi ukudayisa kahle uma uthola sesikhetshene naye abantu bayathanda ukusayida kakhulu because nani ukuthi manje lokho engicabana nomuntu yonke into eyenzayo yohlezi comparishwa naye abantu sebehluleka ukubona wena lento iyona yayibona lento le uqinisile mfethu yazi mina I saw somewhere ukuthi lento le ayiphathanga kodwa uyakhumbula istory le Mthinay ne-1000 kanjani edukile kanjani I had to advisor lenye intwana uzoxoxa naye istory sakho ukuthi hey nawe akwenzeka kanje ngangasayinaki lezinto ekanje izinto ezenzakalayo mfethu iyenzeka lento kanjalo mfethu ama-artist mfethu ayafakelwa imali bese yayisebenzisa ngoba basuke bebhizi yabo sure ukuthi nami sengiye ngibona umuntu angifakela imali athi angibe se-studio yabo athi MADOLO ngifakele iverse thola ukuthi usayifakile imali kodwa kwenzeki ngaleso sikhathi kodwa ngenza sure ukuthi ngigcina ngiyenzile leyo nto I think kodwa ngendlela abasuke bebhizi ngayo angazi noma namanje basa angazi ngempela angazi so babhizi mfethu so kugcina sekwenzeka ngalendlela ekwenzakala ngayo sometimes mhlawumbe sazo Nishawe stage njengentombazane kalujona vele ngiphara ngiyabuka futhi ngespeed ngiphara talented ngikwazi ukugibela insimbi nophapha kwenu sekunendaba ahawu nefana nentshatheli ngihola ngendaba zabantu so yazi ngiye ngizwe ilokhunja ukuthi
Hayi ukuthi ngiye ngizwe abantu esengiyinothisile eyenzeka la ey'phethini la. Ngazi ukuthi abantu umusic wakho lo ngekho controversial abagxilile kuwona kakhulu. Bafuna le persona nje le yamadiye nobani nalawo bahlokoloza khona. Mfethu ukuthi ama-fans mfethu athanda into ekhulumisayo kahle kahle. Yeah. Kodwa nje angeke ngize ngiqamba amanga mfethu bona abantu abathanda music yabo. Yeah. So into kahle kahle I think ubone kwi-social media ukuthi la uma ngikhipha vele into ekhulumisayo odiye bazolokho bekhuluma ngayo. But ngibone ngoba sengidayisa i-EP ngibonile ukuthi abantu bayawuthanda music indlela abayithenge ngayo mfethu mina benga-expectile i-support engaka. So ngibonile ukuthi abantu bayawuthanda music kahle kahle bayawuthanda music. Even though phela bengeke baze ayikhulumisi ngale ndlela ya vele kumele ubonge noma usho ama-track owathandile but bayawuthanda wona abantu mfethu music kahle kahle owakhayo. Yeah. Kuwukuthi-ke ka-hip hop kuyathandwa-ke ukuthi kulokho kukhulunywa. Yeah. Khulunywe ngakho end up sesikhipha ama-diss noma amadiye izinto ey'kanjalo. Cause yabona Rad lento okhuluma ngayo ngiyibone lapha ku social media uposte ilokhunje i-screenshots zabantu befaka imali nani. Ngathi mina mfethu ama-artist angempela lawa azi imali yangempela. Imali ayenza ngale shandisi lewenza cause manje mfethu sekuvane kwafika i-internet eyavane yayimesa apha lento yavane yayenza ya complicated nje ukwenza imali ku-music. So mina mfethu ngithi big up to leyo shandisi ukuthi usakwazi ukudayisa ama-copy usakwazi ukudayisa umusic wakho uthole imali. Yabo lona ilona golide langempela esilaziyo thina sincoma mawushayile lelo ngokuthi udayise kanjalo umusic wakho and udayisa independently. Yabo lonto le and athi ngibuka izinto zakho ziyakhula imali happen ukuthi abantu abazobe befuna istaff sakho bazokwanda mawuloko ubanikeza kanje uzogcina ushaya igolide la ngempela wena kodwa manje ke phela ngoba independent akekho ozokunika iplaque. Hayi kuyadayiseka but abantu bayawuthanda i-support kahle kahle ikhona ngoba nje ngangidayise ngo-30 ngangenza ngamabomu khona umuntu ovela ayithenga ngo-200 athi hayi MADOLO udlala ngathi wena usebenza kakhulu nawu 200 yabo akakayizwa kodwa usengifakela u200 ukuthi ufuna i-EP. So nje mfethu i-support ikhona kwabantu angifuni uqamba amanga nendlela yokudayisa engazi ukuthi ungayicabanga ngempela ngoba lento yama-link sometimes ayikhokhi. Yeah. Yabo sometimes ayikhokhi. Nanokuthi mfethu hayi ukuthi ayikhokhi cause mfethu you go to 21 Savage kade ne-interview laphayana ekutshela ukuthi ayikho lento yokuthi lento yamalokhunja ayikhokhi yabo lonto leyo of which yena usayinwe imajor. So lento leyo ukuthi wenza imali ngalezi zinto lezo kumele ube ne-major abayi-understand futhi nalowo major isazokuripha off kuqala. Yabo lonto leyo cause mawungekho ku-major mfethu le mali ama-streams ekuyi-understand yolokhu kuyimali nje ebhedayo. Yabo lonto leyo kunjalo mfethu kunjalo. Manje mfethu kunzima kangakanani kuba independent? Kunzima kakhulu kunzima kakhulu ayikho into enzima njengaleyana ngoba manje kahle kahle i-artist lidalelwe ukuthi liyo performa libhale ingoma. Yeah. Yilokho nje lokho okunye mfethu ukuthi ake ngiqala ukuthetha nje nabantu yabo nje hayi ngoba mhlawumbe ngizenza umuntu ose-trend but yabo hey abaphenduleki abantu ngempela abantu babuye bangithuka abanye bathi sengiyayitshela noma kanjani baningi abantu ayibona leyo nto kanti mina mengingena ku WhatsApp nami ngisuke ngifuna ukuphumuza umqondo ukuthi kade ngihlele epeni nephepha ngibhala ingoma ake ngithi nje ukuphumula kancane ngithi ngiyayingenela wonke umuntu ufuna ukuphendula I think leya nto akuyona i-artist leyo kuthetha nabantu. Yayibona leyo nto cause manje omunye uzoza ngokunye ugcine nawe usuconfuseke emqondweni yayibona. And abantu bavame bakhulume nje mfethu. Nawe uthola umuntu mfethu uyakubhuka mfethu utshela mina ngizovele ngithi mfethu onakho mfethu yabo noma ngithi hayi ngizoza. Yayibona leyo nto. So manje ngiyamdinga umuntu mfethu ozoba seduze yabo noma efuna si-record yayibona uMADOLO oza so record mfethu ngizovuma mina uthola ukuthi anginamali kodwa manje
sekumele ngiphume sekumele ngiqale phansi ngifuna imali ngiyaconfuseka nje ngicina sengiluze ifocus kulento engiyenzayo ingakho thola ukuthi angisawukeep music alright ngoba kuningi kuningi so nje umuntu uyayidinga kahle i-team ngoba uwedwa hayi ngeke uyaqilazeka wangempela uyaqilazeka and ngacishe ngahlanya mina ekhanda yabo ngacishe I think last year kuningi kakhulu nje yabo mina ke ngumuntu obhala ama-movie bhala i-movie ngiyacabanga ukuthi le movie kumele ibe mnandi ngiyacabanga ukuthi kumele ngibadirecthe kanjani kumele kushuthwe kanjani nabantu futhi bafuna music la every week ngiyadropa yabo leyo nto ngiyaperforma isekhaya futhi kumele yabo nje umqondo osebenza kakhulu namanje futhi ngoba sekunomfundisi futhi yes kuningi kakhulu kodwa manje akekho umuntu like oseduze osho ukuthi MADOLO ngiyakubekela lokho ngiyambona ukhonkolo uyasiza but ukhonkolo naye ugxile kwi-production yabo leyo nto kuningi ingakho ngithi ngidinga i-team yabo so kuningi nje ungagcina usuwanje lo mqondo ngempela because nalento yama-rhymes yabo ungaze uyitshela ukuthi umuntu uyahlanya ngempela leyo nto kanti umuntu ugcina esehlanya ngempela lo rhyme ayedwa emgaqweni athi usungasafani vele nomuntu onormal because manje njalo yabo ngisho ukhuluma nomuntu umuzwe sesho nje yabo umuzwe seshinto uthi ayingaze ngayithanda lento usekhuluma enye into wena ucabanga enye into so sengazi ukuthi vele kahle umuntu ohlanyayo nethekeni ukhuluma naye mhlawumbe uma usuyithethisa kube vele bathi uyarapha ngempela athi ujwayele urap bethi uyangirephela manje ngiyahlanya phela manje umqondo bafethu uyadinga abantu enizosebenzisana nabo ngempela uwedwa hayi ngeke mfethu so wena mfethu usho ukuthi mase kuthiwa manje kuqhamuka ideal ungayithatha noma mhlambe une-hope yokuthi independently uma ungathola i-team kuphela ongasipanisana nayo ngafika la uyakhona or depend ukuthi ideal enjani engafika mfethu angifuna uqamba amanga mfethu indlela esengilambe ngayo nendlela esengishizile ngayo mfethu ngathatha noma iphi ideal noma bekuthiwa izongiholela u-R50 ngesonto yabo ngoba ngeke kuze kufane kunokuthi angitholi lutho lento ngiyenza ngothando mina mfowethu ngiyenza ngothando and ngiyayazi i-pressure mfethu ngikhule ngayo yabo ngeke ngize ngikubalekele lokho vele akubalekile ukuthi mhlawumbe ngize ngibe rich okubalekile ukuthi ngiphile impilo engiyithandayo njengokuthi ngiyakwazi uku-afforda mengifuna ukuthenga into ngiyakwazi ukuyithenga I think ngi-aime lapho noma sengingaba phezulu mhlawumbe noma kube kuncane but ekutheni lokho kukhona yabo ngasebenzisana nabantu abazokwazi ukuthi ba-understand ukuthi ngisebenza kanjani ngi-hard worker bangabe sebengishonisa phansi kunalendlela le ngisebenza ngayo so noma iyiphi ideal mfethu as long mengizokwazi ukuthi ngithole isenta hayi mina nginankinga mfethu akazwakala kahle sibuye size la mfethu sizokhuluma nge-DMBZ explain that shit qala awushana nezaza la Nyusa futhi aba ama-bodyguard bazostetela kazi basivomile plaza since 2010 lo mjida bemaze besipana then in 2015 again ngabikhona i-dance brother kunenzo wangishutha music video nami ngiseyintwana the track yashisa ikhotha debhela abantu beyithanda i-producer uyadeserve i-award yoqopha umlando lento yenzile ihlula ama-rap amaningi ngomphando as an upcoming artist ama-beats akha umphako 2016 ngabo number 2 kwi-competition esando into eyangenza ngiphuma number 2 it was a diss track ngangeke ngiphuma number 1 nge-diss track for i-respect feel that Makado rest in peace man namanje ngisayisola ngale yadisa ngikho free man uproducer way slow akhokhula umface low ayashisa ama-beat akho istop again Paul urekodisa i-hit plus ulemba i-beat izwela ikhikha abanye bathi stinty and akusobhula ulwezi DMBZ this is for you boy welcome to the band hlukana ne-goal you better wake up you better stand up
If you really need the cash, uzophangele goal. Mufuna ukuzwa my pain, uzophindele jaws. And you can stay down, cause people say blah, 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 talk too much. Baditwa ma-iPhone, mina ngiyakwazi mchitha umumbi. Yabona mawuzombuka kahle, ubuso bakhe ngathi busa. Ungajwayela ukuhlangana naye ebusuku, ngeke ungathuki. Producer wethu kodumo, othi ngamehlisa isithunzi. MPZ uhlala eThekwini, kodwa uphushele egoli. Into eyamenza asuke eThekwini, akazwani ney'tori. And ibhithi uyayinemba, ngeke umthinte cause vele ghost. Manje useyaleka, idinga udliwe i-depression yey'ntombi. And angifuni ukamba mangu, MPZ akanamali. And akekho umuntu omsiza, sexy khala akanamfazi. Manje uzomcela ibhithi, umucabanga akanankani. Akasakhiphi ibhithi, ubheka intombi egrand akanasikhathi. Ngizizwe ngathi amabhithi e-hip-hop awanakile. Ngizizwe ngathi ama-rap ase-focus wonke awanakile. Urikodisa ama-celeb, kodwa i-feature ayishayiwe. Indaba ungambizi uviolence, ne-artist elispanile. MPZ, this is for you boy. Welcome to the band. Hlukana ne-goal. You better wake up. You better stand up. If you really need the cash, uzophandele goal. Mufuna ukuzwa my pain, uzophindele jaws. And you can stay down, cause people say blah, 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 talk too much. Urikodiswa Big Zulu wena nomnqobi yazo. Kodwa ama-artist asefokasa wakhuphuka isithini isitori sakho. No-assessor wamdedele, but nje kubuhlungu ngoba kekho happy lapha ekhona. Nenhliziyo yimuncu, kuzomele uyithathe serious inkampani baso. Yebo urejistile uyapusha, but bona baperforma kiphi indawo. 20 years still underground ihlazo. Lokho kugcina senifake impilo ngathi ngcono ibishisa imbazo. Thatha i-artist elilodwa uyipush, ungayidayisele ezinye inkampani, inikele nenkampani yakho nikhule. Lenzisa ama-feature then ilikhuphuke. Ngiyazi ngoba useJoes uyaphanda, awuthathe le-advice ukhule. Mele ukhokhele ugesi, mele ukhokhele urent, mele uthenge ukudla, ama-fruit, nayi ne-cube base. Mele ukhokhele urain, mele uboost ama-page. Nawe namantombazana wayibekile afuna ucage. This is for you boy. Welcome to the band. Hlukana ne-goal. Sure, but you never understand the pattern there. Because there's so much going on like the ngoma there. Mfethu hayi ngangifile ngazi ukuthi MPZ unama-artist but akawapush ngendlela eyanele. Yeah. I think kodwa kwakumsinda naye yabo. Yeah. Ngoba naye uyi-artist yabo. So ngangithi ngiyambonisa lapho ukuthi ungenza kanje mhlawumbe kungenzakalani hayibo leyo nto. Yeah. Yabo. Kodwa I think mfethu kwangaphezulu naye kwamandla akhe ngoba naye wayezama indaba yokuthi ahlale egoli, ahlale aphante, adle futhi abukeke njenge-artist. So yonke lento naye wayifightha ukuthi akwazi ukuthi abe grand. So akuyona nje into engingacabanga ukuthi mina mengimbuka esebenza noSibanibani mase kube ngazi ukuthi naye right ngale ndlela le yayibo leyo nto. Ngoba Sibani Big Zulu noma. Mase ngicabanga ukuthi naye uneyimali hayi kwangayona kahle futhi ngangikhombisa nabantu ukuthi bangambuki kanjalo. Ngaleyo ndlela le. Yeah. So yena uthini Meyizwa because out of noticed ukuthi abantu abaningi oshaya ama-D ngabo bonke bayaweza. Yeah, bayaweza. Shuthi lethi iyafika la. Iyafika kwi-address. Wathini yena I think Meyizwa? mfethu akaza respond kuyona leya track. Kodwa I think wayithanda yena. Yeah. Ngoba ngibona indlela akhuluma ngayo nje. Yabo. I think yamgqugquzela futhi even though mengikhuluma into ebhlungu leyo nto vele izomcika kodwa nje lokho kunye hayi wakuthanda kakhulu. Ngiye ngibone kuma-comment indlela akhuluma ngayo ukuthi hayi akanankinga nayo ingoma. Zothi akufikanga kabi kakhulu. Wagqugquzeleka futhi. And understanding nanokuthi wena mfethu umuntu understanding izinto ezisho la. You're not saying izinto ezibad kuphela. Ukhuluma nangokuthi uyabona ihustle yakho understand uyabo kanjani. So it's like if it's giving advice honest. Exactly. Yeah. And ngiyayithanda leyo nto leyo mfethu. Qhubeke nje mfethu uyabo leyo nto le. Size manje akekho umuntu osekwashaya osekwamshayela i-D office ukuzolwa nawe. Hayi akekho.
akekho. Nje bayathula. Hayi bathula bayawancoma nje. Yeah. Bayawancoma nje. Hayi. Kuyazi fese engakusho futhi yabona fese into ogudi ngayo. Ugudi ke ngokuyimarket. When it comes to marketing yourself nokuthi uyiposition ngendlela eright ogudi futhi ngaleyo ndlela leyo mfethu mangaqhubeka kanjalo ngaya kude yabo. Mina Ngiyabonga. ngitshela nje ukuthi mfethu nikeze lo nyaka nozayo mfethu uyizibi idini. Ngiyazi kunzima yabo lo nto le. Kodwa mfethu at least sineze i-timeline because manje uyabona ukuthi i-progress inkulu kunomehluko omkhulu yabo lo nto le. Yeah. Zama ukuyinikeza noma at least i-timeline ukuthi noma ungaqhamuka ideli uyihlehlise uqale ubone ukuthi ungafikaphi. Yabo lo nto le. Hayi kuyazwakala mfethu, kuyazwakala. And waphinde wadedela nenye idea futhi uyidedelela u-Akalicious. Oh yeah mfethu, hayi legend, king. Akalicious. Yeah. Uthini i-relationship lapha kuwena no-Akalicious cause ngabona engazuthi somehow ngifuna ukuthi role model cause role model elinye igama lisho nini. So ngabona engazuthi uyena umuntu ok-inspireyo kakhulu. Yeah, that's the right way. The ok-inspireyo kakhulu. Yeah mfethu. Siyazwana nalo mtshida kakhulu mfethu, siyazwana nje kakhulu mfethu. Kuwukuthi yasuke yamphoxa kancane lento yokuthi isho usuchaza izinto ezikanje tracking yabo. Kodwa nje akanankinga ngoba even kuyona i-track ukuthi hayi ngiyabonga nje ngimbiza ngegod umuntu engibukele kuyena yayibona leyo nto. Yeah. So nje akubanga nankinga, siyazwana futhi kakhulu ngoba khona i-track esake sayenza naye ukuthi yagcina engaphumanga ngenxa yey'nkinga laphana eMgababa la ehlala khona. Yeah. Yabo yagcina engaphumanga ngoba kwaba khona iy'nkinga ey'khona zo-producer uthola ukuthi ufelwe ikhompyutha yabo. Yeah. Kwagcina sekumele eze ngapha-ke. Wagcina futhi nakhona wagcina engatholakalanga cause uyindoda ematasa. Njengoba-ke manje-ke sebuye sethi hhayi akuhlalwe kwisibani. Yeah. So nje siyazwana kakhulu. Ngabona lapha ku-Facebook upostile lapha ukuthi hayi nangu Akalicious eshisa istudio or something like that. Mfethu hayi khona nje umsebenzi okhona ukuthi khona osazoza futhi omningi ukuthi asikakazi ukuthi kahle kahle yini ezothandwa abantu mesihlangana soba u2 yabo. Ngibonile ukuthi khona lo sesiwenzile, ngibone ngazi ukuthi bengigagamela noma sengiphoqwa abantu. So manje ngicabanga ukuthi isikhathi esigrand ukuthi nje unikeze isikhathi. Sibanike nje lento le abayidinga futhi ezobajabulisa naye futhi ezombenefitisa. Kungabe ngazi ukuthi sekuyimina kuphela noma sekuyena kuphela. So bawu2 as long mesobenefita. So imakuzophuma umsebenzi. Yeah. So when I'm looking at things mfethu ngiyabuka kuyilokhu nje i-rap effects or hood versus hood. Iliphi igama right ukusebenzisa? Hood versus hood. Hood versus hood. Ngibona ngazuthi lapha kwi-hood versus hood umulo khonja umkhulu kuyona yabo lo nto le. So ngokubuka kwami mina mfethu ngifuna ukubuza ukuthi how uthi kanje. Alright. Uthi ufuna ukubuza ukuthi how instrumental was i-hood versus hood ekukhuliseni uMadolo. Cause I think mina by the time usuku i-hood versus hood mfethu that's where abantu abaningi futhi baqala baphinde bakunotice ukuthi uyena lo uMadolo. I-hood versus hood mfethu mina ngisize kakhulu ukuthi ngipush yabo. Sure. Cause abantu abaningi bebengazi kodwa uthola ukuthi abangazi ngiperform. Yeah. Yabo so kahle kahle laphana bekugcwala abantu abaningi yabo engikwaziyo futhi abantu bethola ukuthi bayangazi kodwa abangazi ukuthi ngumuntu onjani. I think futhi into engidonsela ama-fans kakhulu indlela engiyiyona ngiyayibona music, ngiyabona izinto engizenzayo abanye abantu bayayithanda okay but yabo uhlala nami phansi uyabona uthi aha i-out leli yazi umjida nje okhululekile futhi I think ngikwi-level efanayo naye mase sesihlala phansi esikhuluma. So into abayibonile leyo yakhula futhi yakhula ngoba eBed Center nje sengizizwe ngazi ukuthi ngisekhaya ngoba indlela abang-appreciate ngayo yabo. So ingikhulise kakhulu le yanto but sengikwazi ngisho nokudayisa ngenxa yayo. Yeah. Yazi mina le nto engakubona ukuthi
la ngabona khona ukuthi you are actually a smart person yabona into le cause ukuthi angazi noma wa-understand noma wawuzenzela ukuthi ukufika kwakho ngemoto kunomrap abaningi abahamba ngey'nyawo uphinde ukuvezele ukuzokulandela i-attention ukuthi wonke umuntu akubone. Yeah. And another thing mfethu uma uzofika phakathi kwabantu abaningi uhamba nama-bodyguard there was a master class. Yeah, mfethu I think ihleli ikhona indlela yokuthi mina ngiye ngisho nami ukuthi hayi kodwa ngiyayicabanga lento yami ngoba mengifile kwi-show obviously bese ngiyithathe serious lento yase-Bad Center and ngiyiphile ukuthi hayi no ngayenza lento. And into eshaya abafethu yonke lento engiyicabangayo bayayicabanga abafethu kuwukuthi abayenzi banalento yokuthi hayi bazothina abantu. Manje kanti lana it's win or lose ngathini angazi ngayichaza kanjani. It's either umuntu uyayithanda noma akayithandi but ngikhona. Yabo ngikhona la kwi-show ngizoperform uyathanda uthanda. Yayibo leyo nto. And uzokubona futhi. So the more ucabanga into engathi ungayenza because manje uma uqala phansi uyicabanga ukuthi hayi muyimasterisha kakhulu ngeke uzuyenze ngalendlela le abantu kumele bathuke. Yabo umuntu yabo lento ama-bodyguards ngaqale ngayibuka ukuthi eish bazoyitshela ukuthi nginemali noma mhlambe sengiphumelele kodwa izongikhulumisa leyo nto uzobona abantu bazoposta abantu bazocela ukushutha abantu bazohleka nje yayibo bazokhuluma abanye bazothi awubheke lo uzenze yabo bazokhuluma ngabe lathi awuthi ngiyenze. So I think mina first ngifuna ukulokhu nje la engifuna ukuncoma futhi kuwena yabona kwi-hood versus hood ama-performances nje yabula perform unayo energy futhi yabo lo nto le there was a performance yakho la ekade ngiyibuka yabo engifuna ukuthi siyidlale yabo hood versus hood I don't know which year ukapteni kulonyaka. Yeah ngukapteni. Khabe ngikushayela ihlombe manje ngiphethe amashisi. Ngukapteni. And futhi mfethu noma singamncinci noZakwe ama-flowers zakhe mfethu. Yeah. Shout out to Zakwe. Shout out to Zakwe mfethu. I think njengamanje la KZN uyena mfethu ophethe the biggest hip hop movement ekhona active futhi iyabaveza labafethu yayibona kakhulu mfethu. Yabona into esinenzeka no-MD kunomehluko sekuyabonakala ukuthi niyabona. Yeah, shout out to Zakwe for that. Ngiyazi ukuthi une-team kodwa sesishwena ngoba uyiface yabo. Masishwena sibabala bonke mfethu yayibona lo nto le. So nayi le performance yakho. NH. Wow. Babe lapho uyaphi imake before siqhubeke nale mpahla le. Any love angithile ethekene ejolo hostel lapha ku Rap Effect. What's the story kahle lapha?
Kanjani manje? Ngifuna ukwazi ukuthi imama Ah, noma sibambisene siyasizana. hayi Wazamshaya nolayini wathi bathi wena ufuna unginikeza ikhekhe wathi kube mina onginikeza ikhekhe uphethe nane ikhekhe stage. hayi indaba any love mfethu. Ngathi ngifika lapha eBed Center mfethu ngayibuka le ngane ukuthi no yazini. I-right, ihlakaniphile. Iyathandeka nje mfethu hayibo leyo nto. And the more ilokhu ingena laphana stage. Yeah. So ifocus inayo. Mina njengomuntu ongakabi nayo ifocus la noma umuntu ongakakwazi ukuthi mefika la eBed Center yini ezokwazi ukuthi ngithathe wonke nami lamehlo alabantu ngoba yona mina lapha stage ifocus uyakwazi ukuyithatha yonke into nje and nangendlela ehosta ngayo lama event nje futhi igrand yabo and futhi ithekene nganankinga for mina mhlawumbe ngazi ke kwabanye yabo ithekene nganankinga ayikhona ongamfuni ke mawusho kanje akazi kabani angazi phela kwabanye ngempela phela abantu ababoni ngendlela efanayo yabo efanayo so nje ugirl fethu ish so nganganakho lokhu ngizoyichaza nje kahle nganganakho lokho ukuthi any love mina naye yayibo leyo nto nganginokuthi okay ake ngithi ungena kwabantu manje so ngaqala mengena stage ngimbingelele ngikhombisa ukuthi no muhle uyintombazane yabo nje ngiyakufuna kahle kahle ngakhombisa kanjalo nakhona kodwa angangazi ukuthi no scam yabo leyo nto base saqhubeka hayi naye ufethu wangi-entertain yabo ngabuye nga-understand ukuthi hayi lo hayi ngoba nakhe ngi-entertaina naye usenzela abantu phela ngeke umphoxe umuntu ufethu live umuntu uzothina umuntu fethu ngiphoxa live nakuzobe ngazi ukuthi le ntombazane iyayitshela yabo kwahamba nangi futhi any love kumele njalo futhi ngeBed Center abantu sebenginika le pressure yokuthi MADOLO ka any love ngaqala ngabhala engomeni njoba le performance le yango 2022 nakho bengisho lapha kwe performance ngenza ingoma yabona ngibuye ngimfake ko line ngempela yenzeka lento ebengifuna yabo I think kodwa kwase kwaba ibonus yokuthi kahle kahle yabo lento kahle kahle lento engenza bafethu akuyona yami yabo leyo muntu khona umuntu okumina I think khona umuntu okumina wasekhaya omdala so angeke ngivele ngiyenze nje lento le mengiyenza lento le usuke sekhona esethi uyangena kumina yabo so zonke lezi zinto lezi usuke sengenile yonke lento engicabangayo lo ukuthi itanti kanjani yabo mina for me mfethu kwakuyistanti ukuthi any love ngifuna ukumncinza kodwa nakhona ngangingasho ukuthi ngiyamncinza ngoba nakwama any love ngenza ama any love istory ngabona ukuthi abantu bayithanda lento and futhi mebesibona sile shoot asiyafanelana right bayithanda abantu lento ngagcina sengenza ingoma ngalokho ngazenza ke ingoma ngabona futhi ukuthi hayi no khona abantu asebenomona mfethu eBed Center hayibo leyo nto kanti damo beba nomona endamo manje nami bengifakela izinto eziningi enhlizweni yami ngayithatha personally ke yonke leyo nto yabo ngagcina sengimthando kwangempela mfethu hayibo ngayincanywa mfethu ingane yabo ngamncanywa mfethu yabo nje nanoma yini mfethu ayidinga mfethu ngiyakwazi ukuthi ngilekelele lapho even though mfethu ingakabi official into yethu but mfethu ngiyamncanywa bafethu iqiniso yakuncanywa MADOLO mfethu mfethu ngiyamncanywa nje kakhulu ngenhlanhla ke vela akekho umuntu yabo mhlawumbe ongavimba yonke lento le yabo sing it and read so nje ayi kanjalo nje yonke lento kube lento yazi la mfethu you are touching on a subject which is very important mengabe wenza hip hop mhlawumbe might happen kwi house ku different noma ku piano ku different ukhuluma ngeopen mic la of which lama artists lawa afikayo njengamanje open mic awasay respect awasafuni kuba kiwa nafuna kuba kwi line up
ayayibalekela. They don't understand with how important ukuthi uqale upay ama-dues akho uqale ku-open mic abantu baqale bakurecognizele from yona i-open mic. Yabo leyo nto leyo. So wena mfethu unama-artist amasha akhulayo nalawa afikayo ungathini kubona nge-open mic? Hayi, open mic mfethu ngikhule ngayo and namanje ngisayishaya yabo leyo nto. Ngiyayishaya nje kakhulu ngoba ibalekile. Abantu basuke besa-fresh, besafuna ukubona ithalente kusa-early. Kahle kahle sisuke sivulela abantu abanomcimbi wabo abasuke bekwi-line up. So ungena kwami laphana ngifike ngenza umehluko. Nomuntu osuke ehlele esa-fresh uyali-recognize ithalent uthi hayi no, likhona ithalente laphana. Noma sebezofika labantu abakuyi-line up noma ama-guest, but uhambe eshilo uthi eyi kodwa loyana oqalile. So i-open mic ibaluleke kakhulu, abantu abayijwayeze nje bayihambe. Yayibona, Yeah. even though ithatheka kancane, kahle kahle vele sithatheka kancane because sisa-underground. Yeah. Manje awukwazi ukuthi wena ufuna ukuba ngcono while usa-underground Yeah. ayiwenzi umehluko leyo, angazi ngathini. Yeah, Kodwa nje mfethu. ibalulekile futhi open mic, ibaluleke kuthina sonke, umkhulu noma umncane, kodwa i-open mic uma ungekho kwi-post hamba oyiveza mfethu, Mfethu. indlela yokuyidayisa le. Mfethu. Manje mina into engayisho na mfethu, abantu abaningi sebejaha ukuba ama-superstars. Yabo leyo nto leyo ukuthi wenza ishow umuntu akufonele ekutshela ukuthi mfethu ucela ungifaka kwi-line up yabo. Uthi uyamtshela umuntu uthi shayisa mfethu sizosithola islot se-open mic. Umuntu akuthathe ngazuthi mhlawumbe umthatha kancane or anything. Yabo leyo nto leyo. Kanti kungenzeka ukuthi might happen ukuthi mhlawumbe leyo show uyenza for that specific show ubongamdingo. Yabo leyo nto leyo. Yena methanda ukuyiveza aqale lapha. Mina from back in the days ngiyazi hip hop mina amakhetha amaningi mfethu adope namhlanje aqale kwi-open mic. And kwakunzima ukuthola islot. Kuqala wayengekho ama-event organizers amaningi njengamanje. Yabo leyo nto leyo. Yeah. Qala kwangabona manje open mic atight mfethu kukhona abafethu abatight abahamba abo-performa kwi-open mic. They had to pay their dues. Abantu basithanda istory se-underdog. Yabo sikhathi balobe kuperforma ama-open mic bayasho ukuthi ubando. Abantu begcine sebefola in love now. So ngiyayincanywa le nto awuyishaya la mfethu. Zulu ku-TikTok naku-Facebook. Ngiyabonga kakhulu Big Zulu. Ngiyabonga ukuthi ucommente futhi uncome umsebenzi wami. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga namanje ngisasho bafethu. Shout out to i-open mic. Qalani kwi-open mic guys. Ngiyacela bafethu. Shout out to Konkolo mfethu. Konkolo mfethu. This is for you mfethu. Mina mfethu angazi mfethu. Ngiyabonga kakhulu lokhu umsebenzi engikwenzayo producer wenu. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngiyabonga Mfundisi. Hawu bantwana bami. And there's another song, Matt. Yabona uthi uma uyi-perform every time uma uperforma la ngoma ngikubona noma ngibona ivideo yakho. Hayi mfethu, uhlezi uyibulala. Ngasho ukuthi ingoma yabantu. Mhlawumbe lezi ingoma lezi oyothi njalo uma uyoperforma mhlawumbe ogcina usuyi-performa for bani for 10 years straight. Ingasali kwiset yakho. Lale dance yakho ishayayo ke la. Once upon a time. Na. Asidlala isingayi ngayo kakhulu. Uziqini leyinsimbi. Sikwenza ukuthi uhleze kulo. Shayna. 2022 no against. Yeah, 2022. Ngangisayasanga nakubani. Waphanisa iskipha nekepisi. Ngiyayifuna impahla zami.
Super sound, la. Yeah, but I feel some more performer for the region. I told you, I started letting push. Okay. Shout out to Good that's what you have on cool. One more time, give it up for them, give it up for. Kuthi nje mfethu bese uperforma mfethu sobona abantu beresponda kanje kwi-performance yakho. Ngiyajabula kufuna uqamba amanga ngoba le nto iyanginika umfutho. Iyanginika nje umfutho othi ngilo ngiqhubeke. Yeah, mfethu. Kaphaze ngithi iHood versus Hood ubuka yona since season 1. Yeah. I-relationship yakho noZakwe kanjani? uZakwe sazona nini kanjani kambe noZakwe into yangisondeza kuZakwe ukuthi ngiqale khona isho engasekhaya esibuzi launch. Yeah lapha ngaperforma ngameyisa. Wakama relationship akaqala ngokweyisa. Yazi mfethu angifuna uqamba amanga okay ngicopha kancane. Yazi mfethu umesa aqala saxabana noma sabambana ngenqindi. Emva kwalokho ubudlelwane siba nabo siya respectana. Yeah. Yazi mfethu engathi singaqala ngoba ngisho ngiyengibona nomuntu othola ukuthi mengikhiyana naye. Yabo no any love uthando love wangu ukuthi sixabana sometimes yabo. Yeah. Yabo ndamona xabana mfethu realize liyakhulu uthando mfethu so mfethu amajita amaningi hayi ngoba nakho mhlambe xabane ngoba nakho kuxatshwana kahle sasibuilda uthando so kodwa ke mina ke engangenza leyo nto leyo so ngamdisa lapha ngomunye uline so wavele wawuthanda umnikazi kanti ukhona yabo ngangisengimbonile kahle ngangisengimix into like freestyle yabo ngisadelela kuleyo ngoma ngambone ngena ngisaperform. Awu nangempela futhi ngambona ngamfaka kulayini. Yabo ngathi ngiqeda nje kwi-performance babe bejabula abantu i-owner leyo ndawo yangithatha yangisa kuyena athi uthini kuZakwe ngicabanga ukuthi lapho ke from lapho ke ngasho ukuthi hayi bengidlala kodwa ngithe kanje. Hayi bahleka nje yabo emva kwalokho wanginothisa ke wayesengibiza kwaMKHIZE 10 lockdown cypher. Kwaphushwa hayi bawuthanda futhi abantu ushunwe edolo so wase wabona ukuthi hayi ebephinda futhi engibize yabo nje ngangenela necompetition yakhe le Hood versus Hood yabo ngafike nga-excela futhi ngathi hayi lithuba ngisaliyeki. Kwaba khona nalento yokuthi manje sengiyawina noma man of the match sekuphoqa ukuthi ngithole nenamba yakhe ukuze ezongifakela imali. Yabo awu senginenamba Zakwe mfethu kukhulu lokho ngimini yabo. Angifakela imali ngibonge yabo ngisho ezoperforma ngasekhaya sengikazi ukumtshela ukuthi hayi kuse Zakwe hayi si-on show sesilinde nina nginibonela ukuthi line up hayi ngeze yabo sesiyakwazi nje ukuxoxa. Ngisho sengikwazi ngisho ukubeka imbono yabo nayo nokungitshela ukuthi amadolo la kanje akwenziwa kanje nje siyakwazi nje manje ukubonisana sesi-right kakhulu sesinjengakuthi abangani ngiyacabanga ngathi sabangani ngoba manje uyangihlonipha ngiyamhlonipha. Siyona into ebalulekile vele mfethu ukuhloniphana wayibona loo nto. Mfethu Awuyaphusha. Then enye into engifuna ukuza kuyona mfethu
season 2 lesiphuma kona. Yeah, last year season 2. Season 2, angifuna ukuqamba amanga, but I'm not taking anything away from amachita who were participating, but I feel like futhi nalo engizokusho umbono wami sinothi ukuthi into laphayana uyayibona lonto lo mbono wami ngedwa ngubona ngingedwa mhlawumbe nomunye uyabona. But I feel like mfethu hood versus hood defined between Inanda no Mashu. You were very instrumental ukuthi ibe ne-hype ngale ndlela kade ne-hype ngayo. Cause ukuba wenzanga ngale ndlela wenzeka ngayo ngicabanga it was just gonna be another final. Yabo lonto yeah, uqinisile mfethu uqinisile. Nanokuthi mfethu niphikane no MTU. Yabo lonto le. And the diss track ngizoyidlala futhi. Kodwa phela vele kwagqama ngicabanga ukuthi kwagqama ukuthi bekule diss track uba labantu abaningi kodwa kwagqama MTU. Shuthi MTU yena bathini ethwele trailer shoot yakaMashu yayibona. Isithenjwa mhlawumbe sakho. Yeah, isithenjwa sakhona because unama man of the match abangakho hood versus hood. Awu2 yeah. Awu2. Yena unamangaki? Awu3 noma awu2, awu3 yeah. Yeah. No 3. Yeah, suthi nawe washaya ikhanda waqala ngekhanda No disrespect to amajita na waspana kodwa asesikhuluma reality mfethu. Yeah. And I think listening to amakodwa nabantu bazoyidajela listening to a diss track yakho no MTU mina ngizoweya in ngokwami yabo lonto ngizosho ngicabangayo futhi makuthi umuntu ubona ku-wrong hayi futhi ngoba ngihleli nawe ngokwami mina ngifile ngazuthi diss track yakho yaba strong kunale ya MTU. Reason ngisho njalo wena iwabadisa labafethu straight out yabo wabadisa nje straight, this is a diss track. On the other hand umfethu itayenza ukuthi wasivezela iskill anaso. Noma uyayithola yini lonto. Yeah, ngiyathola. Nanokuthi mhlawumbe ukuthi angimazi kwama diss track mhlawumbe wayese esenalento yokuthi management une-management asebenza nayo. Akakhululekile ukuthi asho noma yini mhlawumbe. Yeah, naloko possible. Yeah, ungenzeka. Kodwa I felt like if it was vezela iskill MTU ukuthi hayi mina when it comes to ama-punchline nalokhu nje nalokho cause leyana mfethu it's ingoma emnandi uyayibona lonto le bese kuba khona i-diss track. Yeah. This was a diss track. Nomnyazo webeats naye futhi yamdisa kwebeats yakhe. Ngoba usikayinene. Mina ngumrapha wokuqala wakhipha i-diss track we-Sam. Umrapha wokuqala and angemote umrapha ohloniphayo futhi osheshayo upinelo. Mina otshela ukapteni akhipha umdlali mesezisele. Wena usayiniwe uyatastwa. Yesha wazi uphase we-go thenge 9 pondo ne-ex yakhe awazi uyihlabe. Wangithatha lokha wakho ngavele ngamshanga ismile ngampansa inqedi ngithatha lapho ukuthi unamaphaya. Wena uhlali kaMashu siyazi uhlale entuzulu. Zololokhu besikudonethela manje usibona washonela umawengane sonke sasikududuza manje ubhambela thina SpongeBob nekhanda likaguduza ukapteni wakho lona ubuse ngathi sende nosebenze nanga FM kodwa ufuna simkhokhele akayidlali ingoma zami njalo uhlale zeyifebe ngisho rapper nayo uwork nomzimba omiso omnene nangu uphela nalona useyakhapha masinikele backside umnikele ujikela kwikhwapha xosha amashumi emfuleni imakhe ngathi uyahlala ikhona nje ithola kuphephe backside why unuka isihlamba intombazane yakaMashu ethini lady kill wazongishaya around the block ngifuna ukubona ilady ngikhile bonke ngake ngaba nawo ayikakapheli ibero wena King June uzacilwa inyoni shuthi whispero sayintwana kakhulu why ubiza uKing June ngisigora ngeflow ngihigh ngelyric ngisidudla ngisafuna nge-diss track uthi kungangenzi Nick Buda nalezi ntombi zena taste ngizizwa mazingimuza ulahlekelwe impela ukuthi kanjani asazi ingakho singaphumeleli sabathelwana sazi ubala vele impela ingakho singaphumeleli ingakho ngeke nginyeke sisela namabala iyangisalela manje sezamkhalela manje awayena kwifinal ngagibela manje noma ushaka sakhe 23 ngifilike on zobe ngijabela ama-deal sobe sidle cash on engomeni nama-pistol kodwa sengifaka ama-brush uvivela ukhanda khulu noma ubhizi nama-drugs ngeza kuthina umshilile intombi yakhe hlele king the guys nentombi yakhe yangona ngiphethe ikheke shem nangu-elibite lo munye ukhanda khulu la who was the bando
Young Cannibal, Cannibal. All right. We had an interview now, Cannibal. What was this lahlekelo sound isakwazi ukuyikhipha yabo. But there's a snippet esake saskip. Sinani no two there's a snippet. Yeah. What got Mthinay? Akhala Mthinay. After Mthinay wamshaya ngebrush. Kwazi ngoba khona nje i-commotion ya-create-eka lapha ne-stage. Angazi senibambana ngama-20 sithini kangaka. Hayi lento ye-Berkeley akuyona into yami. Ngangisengivuma nje ngoba ngithanda imali yabo. Ngangisengidinga imali. Ngabachazela kodwa ukuthi yena wazange i-idea grand kube wayethi ozowina. Ngange ngize ngingenele ngoba wafika wangithembisa imali wathi no Cannibal uzomthembisa imali kahle senza just for fun. Oh yeah. Ngathi hayi-ke ngakhululeka ngasho ukuthi ngizokwenza noma yini-ke mina engiyithandayo. Lokho kokugcina ukuthi sekubekwana izandla kwangayona inhloso. Ukuthi nami ngangisengiphelelo line ngabona ukuthi nayi brush ne punchline nangi uyangibuya yabo nje. Just that yabo. Cha manje uyaphazamiseka semthamu. Yabo sanje. Yayi ngathi Mthinay was the kwakuyibhekhe hayi kodwa ngangaqondile ukuthi ngizoba kanje. Kunezinto ezibuye ivuke especially mengizo freestyle kakhulu eyibafethe ngavela ubone phethe MADOLO uyahlanya. Oh, so freestyle. Hayi sometimes ifethe enye into ngisuke ngiyenzela ngokuyi-Excel thola ukuthi ngiplanile kodwa yabo mase ngiyenza nje nase stage ngibuye ngibuze nami uthi hayi ngeke. Ngangisengenwe yini lapha. Yawo ezinye ngisuke ngayiplanile ngazi bese yabona. Asiqhubeke naye. Ngomela ngokusayini waxolisa freestyle ngiyazi wayenginayini ngimdonsa ngo-14 phansi ngifuna yeke ukukhayida ngifuna shayile eqondile hayi eshwabene nge-ayini ngithi pip uzosha iflow yami inomlilo lama-cat wonke abreka ngithi lamakata leleziko izolo bengu-0 namhlanje sengiyi-hero ngibuyisa i-apartheid ibheka ngigqilaza kwa-freedom bayeke badisi vele ngiyabadumisa ngibadumisa okwemoto ehele upetrol mungibhubhisa nginamazi MADOLO slim hamba uyomguglisha uzobuya uzokhothama son cause bonke ngiyababhukisa wena skyman ushunwa nawe usmokila ngebeat ubuletman owenza ama-beats nalebeats angigibelayo ngathi wayishawuda kwenhip noma wayishawuda kwenhlamvu lesikwenza uyibona ubhik lokho engathengela umuntu wami ikhekhe itshela uvelelwa amagruphu ebhetha ingwenya ayisicefa ngisuke ngishaya insimbi uma ungibona ngigukhumali wathi usidlawo ungenahistophashi ubhungurayizi nalama-friends adakiwe angithanda mangi-off mangithi ngiba serious bathi fucking ngiyabhora lezi duphunga lezi impilo yami ziyayimosha kwimanje angizwani nombred bonke bayangizonda kodwa-ke anginandaba ngoba bonke abangiphakeli ngona ngorepa amasini ngoba vela ngigakeli okunye ngimthandela kona ukuthi aningiphapheli iflow ngikhipha ngisho ebusuku ngilele but angichameli yazi ngeke ukholwe mangakutshela lento bonke sebebukela kumina lapho nami ngisaciciyela ngeso wena dudu ungazojwayela umapewula nentshebe engathi izinza zohlanya ngoza ngizoyishemula MADOLO sesithatha nalasiye sanjile kodwa isitifiketi ngasithatha ubuze ubonus lilebhiologishi kaningi ngithatha ukuthi ngifuna nazi kwa-hip-hop azile ukuzolala wena mbulala intombazane yakamashu ngiyakutshela basele ukuthi ngipromothe umuntu wami usuyangifenza wamzibe ecula ngawo umfana wase-cash on lomhleke ngilala late nenkinga yokuvukelwa noma ungatrack omunye ugele percent upretend umfazi wami ubasele ukuthi uposta njalo yena kayinjalo ubasele ukuthi ngimphathele into ezimnandi njalo futhi ubasele ukuthi angimnaka kuyona itype yami wekhameraman wasebet waye ungasangishuthi ngoba ufuna qala kuthengela ilayi nodayeweshumi namabhodlela Hangulala ya cameraman. Yena cameraman wasebhet. Why ungaseshows? Uthini ucameraman metazi story? Hayi wahleka nje abanga nankinga. Bobo understand ukuthi hayi ngangidlala mfethu. Basamasayangiqika basathusi nobanana wami ubhaji wentabela usakhuphuki noCannibal ngithomela ngama-followers bamtshontsela ipage ibheka manje ubani isikhokho nayo wangikhipha ekhopini ethi uyaklina ezenza inono mwa nale ntombi yakhe echithe ebusweni obvious nobo xayo mawufuna ukubona ngadisa life waza
ngizoza kwi-final ngomhla ka-23 December kusanesikhathi esanele thenga ithikithi kusa-A 50 rand kwanele khona ne-open mic ungakhali ngokuthi wakhathela. Mfethu. You made this final, mfethu, ngale ngoma, mfethu. Yes. Yeah, naku-music, mfethu. Yabo loo nto le. And ukwazi ukusebenzisa ama-situation around wena. Yeah. Ukuthi mfethu kube la something. Yabo loo nto le. Cha, mfethu. Awayiphiwa le shadisi le, yabo loo nto le. Yeah, isiphiwo mfethu, isiphiwo. Manje aba-out aye-grand wonke ayi-understand ukuthi kwenzakalani la. Bonke ngibalokuza la. Yeah. Hayi ba-understand mfethu. Yeah. Okay, but before silokhu nje siphume la yabo loo nto le. Khona ama-D awu-2 engifuna ukukubuza ngawo yabo loo nto le. I-D Mthinay ne-D Access. Yabo loo nto le. Yeah, ngifuna ukubuza ngawo 2. Ngifuna siqale nje ngale ya Mthinay sivale ngale Access. Awuthi sihlale phezu kwayo. Uba phezu kwe-beats. Usaskho. Lapho sabasha ama-beats kumele sibalokhunje. Yeah. Sibaneze. Hey. Wakulelani dread? Ngangisengiphathwe ekhanda 3 months kwangathi sengiyagenqeza. How's it feel to them? Let's go further, but to the real one of them. Which is being viral food. Yeah. I wish you told you touches that I'm happy. DMC9, one of the focus rap, Papa Mthinay. DMC9, Ingo Mushaya Kuzwezi Zobaki Yoshua. Yawaza mali phansi pheshe, i-access of ukhanda liyagaba njengelinga ethishikete. Yawaza mali phansi khele, i-access of usalo zophasha ukhale kwakho mupheshe. Into ecinga ngayo salikani, nalabangani bahamba kabhekisi sabefuna umthelelwa. Intshela idwele ubuso hambe isikhathi, nilamba mudahisa amawuzisi kathungelo salikhathi. Amakhwapha njengoba ejikele, lapho ikhwapha linokunganyoni on the interview uthola ngokucatshangelwa udinga ukhotine nani kuhlela ukujatsukela labadisa basizwana nabo wena uzwane nami ngoba ufuna izwane nabantu ongazwane nabo uthatha amabhida mina ngibhala ngawo nokuhlala nawo ujayiva nawo mara usho ukuthi uzalwa nawo. DMC9, one of the dopest rap, Papa Mthinay. DMC9, talented boys, man, I just shoot a bitch out. DMC9, one of the dopest rap, Papa Mthinay. Because after the track, nothing against this one, man. Exactly, so. I really didn't give you the word as a mouth, but it's a really emotional and that is obvious. When I'm a child, we like to hear those and the big and about that is just a dog. Reason why we get the best thing of your song, that's all. This is the one part of what they was over. Certain people they can't get too much and I'm going to beg you and feel too much and I will go over the wrong. I did not put too much in the exile with the home. I find each other who go back to so I put in the phone. You think I see my love was very full of pleasure talk and I did business with too much and baby my mom was gone. And didn't think that the people who should have the kiss I wrote and no more phone and I pulled it for 2 seconds of left out. It's for the Latin that ended up in with a left on a more fire all the press to a friend of mine that we got. DMC9, one of the dopest rap, still this night. What's it feel to yini eyawenza mfethu to feel like to see the need ukuthi wenze le ngoma le?
Ngabona Because mfethu. sorry ukuphazamisa, because I can tell by listening to ama-lyrics noma khona izinto ecorrectayo la ukuthi the artist okhuluma ngayo uyalincanywa futhi uyalilandela yabo. Sure. And I think futhi ikona wanenza ukuthi after wela ngoma nikwazi ukushaya ingoma nayo. Yeah. So yini yakwenza ukuthi ufilele ukuthi kube kunenid ukuthi wenze le ngoma? Mfethu Mthinay mfethu ngiyamazi kusukela kudala yabo. Ngiyamazi mfethu sasaphusha ko Pet Center kudala ya nako 101 nako 550 yabo. So bekumuntu engimlalela kakhulu yabo. Yeah. So nga-understand ukuthi no ukwi-fame umjida manje and ngifile ngazi ukuthi hey kodwa khona izinto ezincane ezisele yabo leyo nto. Yawo noma ngeke ngize ngim-inbox because uzofile ngazi ukuthi hayi fan nje just libeka umbono. Yeah. So ezinye izinto siye sithathe kancane mesizisho sithayiphile yabo kunokuthi mhlambe moye creator into iphumisa ingoma kanje. Yabo I think ngafikele ukuthi hayi ake ngenze ingoma nje ngomjida futhi ngimkhombisa ukuthi ngimncanywa kangakanani, ngimkhombise futhi ukuthi ngifila kangakanani ukuthi ngifisa ephambili yabo. Because ezinye izinto la I think ifethu wayithatha yena yabo ngendlela yakhe kodwa ezinye futhi wabuye wabona ukuthi hayi no uqondile lo and futhi musu usushiwo kuyingoma kanje I think noma kuthiwa kwakukhona izinto ayiphazama kuzona but uzobuka ukuthi hey le ngoma iya trend. Kodwa abantu bazongibona futhi ngenza semtinge eshiwo kule ngoma etrendayo. Ake ngizame nje ukuyigwema noma engasagwemeki yabo. But ezinye zazo mfethu ngifile ngazi ukuthi zamkhuthaza futhi zaba right. Le ngoma nje kwakuthi mfethu ifike kuyena angibuka ukuthi ngumuntu kanjani yabo angazi ukuthi ngumuntu kanjani yabo leyo nto. Ngambhalela iletha. Ngambhalela iletha. Because kuyayichaza le ndawo ukuthi iletha kahle iletha. Yeah, mfethu. Yeah, we'll be right along. Because mfethu ngisiye nala kwidokuja i-dear access. Because i-dear access angifuna ukuzabo khona indawo ngifuna ukuyibuza na ngifuna sidlalo yabo. Eduze nje. Na wayishera futhi wancanywa nayo. Bayincanywa bonke abantu bashaya la ngoma. Manje amalethe. Ntehlukile khona zikasi. No, ufuna ukuzwa kahle khophola. So, yes, I wish you so little. Kube kube fix. Cause we are police game. My wish, we go to 20 piece. We fez a yak dream. One day you be big, man. Your flow is thick and your punchlines are real. The only time we swim, we got no fish, girl. My space so keep in the public, but you don't break it. So we need to fix. I said I'm a love song, you know. Sure. From Mexico to here, you know Game of Thrones. They eat you on the beef, can get there look on. And the Uzume Jalo Mawake went over Dondon. And when the strong was, Nunga Kopti win Bogod. Yes, it man can't do Becky sing with that fully. Nunga planting the witness your moon, the Zobe Sashile. With Dombas and the strong and from the Tubu Zayo. Babanaga Banamona, Yipu Pugu Labo. And Mina get time to move away, Lugu Jalo. Keep Pugu Pilano, only Kuchu Mano. Yes, I wish you told you Kube fix. Cause we are police game. I wish we go to 20 piece. We fez a yak dream. One day you be big, man. Your flow is thick and your punchlines are real. The only time you scream, we put no fish, girl. My space so keeping that public. But you already big, so we need to feed. Imagine it, girl. Essa na 20 hand. Essa ngena Facebook. Ebona maputa that dirt. Gege kube fair. Like baba wake gwes. Batwe lutatu ya zama. Nge careless of a man. Domfano bugi sangai. Yazu butu neshu. Susanga kufishi college. So unenkizi yene tones. Le mala itonga man. Yangishu butu ngutuli. But imagine ububa famous. Ubupila is told. Nitangi njelo panga ngayo. Hasla ngayo zama ngayo. Nanga njelo baba ngayo, phafa ngayo, gadla ngayo. Akufanele ukulamba njalo, ukhala njalo, kusaba njalo, uqhubeka nje, shayina njalo, phasa njalo, kusasa lawo. DSS, I wish you told it to, uqhubeka ube fix.
cause uyayiqilisa igame. My wish. Uba ushathe beats eshoba la. Ngayi-download le game. Download. Man, your flow is sick and your punchlines are real. The only time we swim, we no fish. Girl, I fist so keeping that public, but you already deep. So we need to feed. Mfundisi sisungangene endabenza amadoda. Usungayitshela ukuthi siyaqabana kanti lutho njengaphola. Ngeke ngakhipha igiye ngiyazi ngisuke nazi ngaqova kanti take care of yourself njenge-discipline yesikole. Abananto yokugqoka futhi abananto yokugcoba. Hleli bemhleka kuFacebook nawo ama-fans emgcoba. I wish naye angabhola. Naye ababe indoda yeke ufa. Yeah. So sengizobuza la mfethu ukuthi why did you felt like the need ukuthi ubhalele u-assessor le DA because into engayifunda mina ngasikhathi eyishare wathini wathi ngiyakuzwa yabo lo nto le angazi ukuthi le nto uthema uyisho yafike yathola indawo lapha kuyena wazi ukuthi umhile or mhlawumbe kumvezela ukuthi uyazwelana nawo anything yini ekwenza ukuthi uzombhalele le DA enye futhi naye vele yaba personal ngisayibhala futhi ngisayicabanga kahle kahle futhi ngabe ngayenza ngangibhalile i-DA assessor ngisagxile kwama-DA muzokhumbula ngikhiphe kulo nyaka ne ngangayenza before kodwa yayinalento yokuthi ngiyamhliphizisa nje yabo sure ngimbamba le nale yabo naye wayengiyazi ayithande ngale ndlela ethande ngayo but ngifile ngazi ukuthi usehlile manje usathule kwi-social media yini nje ngenza ukuthi mhlambe like athubuya yabo this is the perfect time cause manje ngibone ngazi ukuthi bese sazokhipha i-freestyle emva kwayo lelo shothi khonto eyenzile and ngabuka ukuthi mengizobhala ngayo unamaphutha ngiye ngibuke amaphutha abantu abawenzayo public ngihlanganisa nawo cause angikwazi ukubhala ngento abantu abangayazi ukuze abantu bezosho ukuthi ngempela uqinisile yazwa kwa comment entone kanje so lento yokuthi u-assessor wayesayida nabanye abantu abathi Mthinay wenza kanje ngavele ngabhala ngayo ke leyo nto ukuthi no ngoba kukanje phela buy understand ukuthi itsotsi leli yamhlaba yonke leyo nto yabahlaba nama-fans cause bayayazi bayayibuka leyo nto ngaphinda ngamtsho no musukuyifaka wena laphana le nto ngoba manje ingane yakho mesikhulile izothini yayibona leyo nto yamhlaba futhi leyo nto nama-fans yabo ayakhula naye futhi Mthinay la khona uyasho ukuthi ubuya ngisize lo mfethu ubuya ngikhulumela izinto engifuna ukuyikhuluma kodwa ubuya ngishaya kukanjalo-ke ngikwazi ukuthi ngibambe wonke umuntu wena kahle kahle uneutral wena umele ivari nje mfethu iqiniso kuphela ngoba nami ngisangakhuluma into ethola ukuthi iyangidla ngikhulume ukuthi iyangidla then ngithathe from lapho uthi i-wrong othi ngizama ukuthi ngilungise okay sesavala nje lama-chapter ilo e-DA sesokhwela phambili there's a song la oyenza no Spuda P so I was scrolling ku-Facebook I came across i-post young Cannibal there's a part athi young Cannibal kungoma oyishaya no Spuda P you stole line bakhe from i-cypher or something cabanga ukuthi soyiphuza soyibeka lapha escreenini leyo post leyo khona abantu bezoyibona ngayibona ibaba labo line labo so bathatha kulokhu njalo ngayibona leyo post angazi inoshepherds god angazi ibhamzeni kanjani yabo nje ngifuna uqamba amanga mhlambe ngake ngayilalela leyo track le ya Cannibal cause uCannibal ngimlalele kakhulu mfethu yabo ngimlalele kakhulu mfethu naye mfethu engaka blow up ngalendlela le yase blow up ngayo yabo ngamlalela mfethu yabo ufana nabo Abdus mfethu nabo Akhalishas yabo la kwa hip hop mfethu angifundi uqamba amanga mfethu mina ngiyithanda lento yokuthi ngizothatha istyle sakho noma ngithathe enye into wake wayicabanga cause manje vele kubuye ngazi ukuthi i-artist elibhedayo ke leli yabo so I think mfethu kuvele kwaqondana mhlawumbe yabo angiyazi mina le track le yakhuluma ngayo uCannibal mhlawumbe kodwa ngake ngayizwa ukuthi nami ngithese ngiyabhala nami mfethu khona nama lines engithothi ngiyayikhuza kuona yabo uproducer ngikhuza athi MADOLO akuyona lokhuza ya Abdus le ngithi mengihlaziya kahle ngithi hayi Khonkolo ngeke sayisacabanga phela nami ngicabanga njengaye ke phela athi Khonkolo no idumile lento MADOLO lento kuba ngazi ukuthi manje uyambhayitha mengiqale phansi ke manje ngizame yayibona leyo nto of which is
ngayicabanga mina wena into kade wakwayicabanga Possible, yabona. it's possible. Yeah, angeke ngize Possible. ngimbhayithe mfethu umuntu yabo nje uCannibal ngeke ngize yabo nakhona futhi uyishiswa yini lento uyishiswa ukuthi uCannibal bese sesixabene naye. Yabo kwenye life sake saxabana naye yabo mina bengibukela kuyena kakhulu afethu yabo lonto because being inspiration ihustle yakhe so ngitheme ngibuka ukuthi uCannibal ulimele naye manje uba uzama ukuyivikela kakhulu mayivikela manje ufuna ukuthi ama fans akhe kuze kube ngazuthi uyena no right of which is pride yabona mone pride mfethu angazi uzolimala mfethu true god ngisho mfethu even namanje ngiyasho ukuthi unginspirishile lo mfethu yayibona njengabo bonke abantu so manje mengimchazela yena ufile ngazi ukuthi mina ngifuna ukuthi ngcono noma mhlambe ngoba nakusenginama followers noma mhlambe umusic wami usuhamba kanje ngavele ngathi ayazini mfethu azivele mfethu sivale singalokho siyaphambili kakhulu so kwabe ngathi siyaxabana after 2 days ngabona ke sepostele poster sethi hawo nabo ubufakazi bokuthi uMadolo wangibhayitha kanjani so ngavele ngaphoxeka ngifuna uqhamba manga ngam-unfollow kade ngisanda ukutshela ama-fans ami ukuthi cela bamfollowe back ukuze ezokwazi ukuthi apick up lo mjida because siyamdinga methule ngifile ngazi ukuthi so ngabona ukuthi hawu umjida mfethu naye ufuna ukuyivikela ngento enganasidingo. I remember ninabo Mthinay uwena amajita amaningi nje ashare ipage lakho ukuthi abantu abalifolo emva kokuthi mina oqala yabo lonto mina oqala na uyazi kodwa nami ngangisengibuka ngasho ukuthi okushuthi la ikhona inspiration esengiyenza yabo like KZN mfethu ngoba nabo sebeyaposta of which is bebebona vele kodwa bebenganakho ukuthi bayapost ngase ngaposta ke njengoba sebenza yena manje angazi mfethu ngavele ngaphuma kuyena ke ngoba ngam-unfollow even now angisana nkinga nokuthi kwenzakalani ngaye ngoba vele ayikho mfethu into esihlanganisile beyond repairs leshandisi hey mfethu so hayi angaze ngabhayitha umuntu nje mfethu mesha into emnandi ngiyamncoma mfethu and ngiyayicula futhi emakasi mfethu umusic nje all over nje yabo and futhi wena bafundi ngizowusho uyabona lento leyo ukuthi kwenzeke olayini bafana is something eyenzakalayo yabo lonto it's something esenga experience from back in the days nami ngisazama ukurapper yabo lonto leyo akoda olayini engangabashaya ebethe few years bagcina sengibezwa kubantu abacommercial like aka khona line yakho ingoma endalo oyizwayo ukuthi indalo engayizwa kwingoma yakhe ayi recent ngaleso sikhathi eshawula inofana nowami even abanye ngibezwa kumajita phesheya yabo so ngafikelelo ukuthi kahle ku rap sonke siyacabanga khona umuntu oyilento engiyiyona uyayibona lonto le ocabangayo lento efana neyami suthi wena mawuthola into omele uact fast uyayibona lonto like uyikhiphe manje usayicabanga uyayibona lonto le Sawuqinisile mfethu. Hayi wena aba5 usuphushile yazi. Ade ngithi ngiyabheka lapha ipage lakho ku Facebook seli 70k followers. Mfethu. Kusho ukuthi abantu mfethu bayeza kancane bayi-understand lento ozama ukuyenza. Njengoba ngifuna ukuthi sihambe siye ku Mfundisi character lakhe lisho sandi ku elevate. Yabona la character lela Mfundisi mfethu ngicabanga ukuthi line huge potential ukuthi lingenza izinto yabo lonto le because ngithema ngicheck ama numbers kulona usunesikhathi singanani uqala iTikTok wakho ngiqale kuona lo nyaka uqala kuona lo nyaka ngo January 15 or 14 lapho nje kodwa part no January part no January mhla 10 lapho nje mhla 10 yazi mangithi ngiyabheka la una 50.5k followers ku TikTok. Uyayicabanga lonto le TikTok phela kuyona into elula umuntu engacabanga into elula. Hayi ngempela yey. Kuzoba ama likes akho u229 229.6k. Face. Une video lapha yana eku 1.5 million. Une video eku 449.7k. Face. Une video eku 200k. Ube ne video eku 447.7k. Ube ne video eku 70.7k. Ube ne video eku 251k. Ube ne video eku 92k, kube khona eku 38k, kube khona eku 63k. Uthini mfethu ngala uma numbers la uswenzini?
nama ngikholwa ngifuna uqamba amanga ngoba ngangithi ngingena nje ngifuna ukuthi nami vele ngiphushe umsebenzi wami kodwa ngithe ngingena okushuthi vele I feel like bese bebengilindele lapha ku TikTok. I feel like bebengilindele ukuthi ka uMadolo uphi yayibona yeah. So ngithe mengifika ngangempela yonke into yaflowa njoba namanje nje wonke umsebenzi ongukhiphayo bekhombisa support nanokuthi bayawuthanda. So nje iyangijabulisa kakhulu indlela i-fan base ekhula ngayo nalapha na ku TikTok. So ngifuna siqale ngale ivideo le ngicabanga ukuthi 63K where le video le whereby wa promote event ya Dog Durban. Ukuthi kulezi zinto zokupromote futhi. Wa promote lokhu nje event ya Dog Durban. Yazi yaqansi yonke into yenzayo abantu obenzela bona bayayibona. Yes. And bayi acknowledge ukuthi ikhona. Yayibuka wrestling. Engangiyibuka hayi manje. Awumazi Roman Reigns. Oh ngiyamazi. Okay. The tribal chief acknowledge me. Mazi guys. So bese ufuna uqala ngale mpahla le yancanywa uDog Durban. Wawushaya iLovers and Friends yabo lo nto le. Wathi maqeda ushaya iLovers and Friends wenza njani uDog Durban wakubiza ngithi. Waku-invite ku-show ukuthi ube khona. Yeah, it's ukuthi nanenzana nihuba naye. Wayithanda lento engayenza wase wathi sosebenza nje ufisa ukuthi angibeke eduze ngoba manje ngisho ku contact qhamukayo uyangitshela ukuthi hayi no asihlale phezukwayo kodwa nje ngifile ngazi ukuthi umuntu osesondele kumina engizofunda liningi kuyena futhi ozongisiza kakhulu emphantweni engikwenzayo ngoba lo muntu ngimhlonipha kakhulu kade vele ngangifisa ukuthi asondele eduze kwami manje beyingekho indlela yokuthi ngimsondeze kodwa ngithe mengicabanga ukuthi ake ngimpromothele le event yakhe awu ngenhlanhla leyo vele wawuthanda umsebenzi wangibiza nje useduze nje manje useduze ngiyathemba futhi ukuthi uzongilekelela ngale ndlela le ngifisa ngayo. And I think if it's speaking for most ama-artists or ama-artists la eDurban, most yabo wonke ayifisa ukuthi abe close noDog Durban because simbonile izinto kade ezenzela abafethu laba kade bethatha ngokuthi unqanywa amavideo ababathatha waphushe bonke fethu bebashiya belapha mfethu bethole something ngetalent lakhe. So I hope nathi sathi basibone reach out kuwena sidango kuMadolo nathi uzofly. Funa ukuyidlala le promo because abantu bayamthanda Mfundisi nami ngiyamthanda Mfundisi uyangihlekisa yebo. Baba ngabe siyaya kwi-Lovers on i-picnic. Lezo zinto ngagcina ngisadlala umixit angidla. Usimdala ngaleyo ndlela. Hayi ukuthi nawe mngame wawusangibamba ngaleya ndlela. Malini ithikithi? Eshiyazi baba ngisazi. Khuluma into ongayazi. Kodwa lona limali. Umoshela isikhathi. Lutho bheka nasi. Ufuna ngengenkani. Awukodwa nangomfana. Awu baba ngicela siye so celebrate Valentine. Hayi mawukuthi ithikithi liyimali encane. Wena hamba ubuza ukuthi ithikithi ngabe lumalini. Utshela iqala nini futhi phela ngathi khathini. I think iqala 12 iphela ebusuku. Ngibo Mfundisi onjani ohamba izinto zasebusuku. Awu cha baba. Nakho-ke khwababa. Phela sasikhipha MKHIZE wena wawusayisiqulu. Nakho wona baba uyathanda ukuphoqa. Ngiyadlala mngamo yazi angiqondile ukuphoqa. Manje nizobe khona nabo dladla mshubisi. Angazi kodwa uzobe khona udlala thukzima. Uzobe ngikhona kuthiwa dlala Mfundisi. Benomama Mfundisi. Baze lapho uprovise. Awufakulela event umuntu uhamba nophathini. Manje awukwazi ukungishiya mina owakho uphathini. Okay, mase samba kuzongilungisela isikhafkini. Angifuni ukulamba phambili ngizokudla mase ngilambile. Awukwazi ukungishiya ngempela phela lesi song. Ba uhostele event. Hostel dog nonoxo. Izobe kuphi? Botanical garden ngokuphlapha angazi bake bathi kulaphi awazi futhi ima baba manje ngitheke eJones ekhaya baba wathenge phela amathikithi enkephi nini kukhona la ka Pick and Pay awayini bunch manje angifuni ukubo 17 ayibo baba yikho namhlanje ngomhlaka ka 17 usunama ngoba nakho usosaka usuyangibamba ngoba usuphethe ukukhaya awusesha amathikithi ukuthi anjani kuqazwe namfazi nje uphethe ukukhaya nakho 600 tickets hayi wena man
Usungenza isithithi. Ukhokha 600 nawe ngikhokhela usikisi. Hayi baba kulo 600 owethu songena nje sobabili. Hayi ke usikisi. Hallelujah. Awu so-6 Mfundisi. Awu Mfundisi. Yabona la mfethu kuleshani senzani ngicabanga ama-acting skills zakhe la siwabona khona mfethu yabo because indlela yini yawenza ukuthi busungichazelile ukuthi yini yawenza ukuthi ushaye lempahla le yabo ngifuna siqhubekele phambili mfethu kule this is huge bra angazi ukuthi mina mhla ngibona ama-numbers anje ngizothini le wayishaya upromoter le ngoma ya Big Zulu uBig Zulu yena bengakayiboni wayibona wayincoma ku-Facebook. Wayibona wayincoma ku-Facebook? Ya, wakhomenta wayincoma. Uyacabanga ukuthi mfethu wonke umuntu, yayibona mfethu, shuthi nje ugood udalele shadisi. Wonke umuntu omdropha mfethu uya-reach out. Le shandisi ku-1.5 million. How does it feel mfethu? Sekunabantu aba-1.5 million asebebuka ividiyo yakho. Yabo nje ngiyajabula kakhulu ngoba nganginalento ukuthi nginalento leyo ukuthi uTikTok uyayihambela mhlawumbe abanandaba abantu mengithi futhi ngiyabona na Facebook ishayile million 1.4 ngagcina ku 1.4 yeah ngiyibonile na Facebook 1.4 ama likes ako 100,000 ba ama reactions amangaka ngaxakeka nami 104k ako 6k yanje shothi abantu bayithandile le yanto angifuni qhamanga nje yangijabulisa kakhulu liyasebenza leli khehle lingene kumina awuthi sidlala sikhulume ngento ebonakalayo uyaphila bo hayi ngiyaphila ba ngiyashisa bo hayi liphumile la awuyahalisa ndo hawu baba ngiyahlalisa ngiyazi namahlala ngahlala khona la hayi ngahlala khona ba ngashaya khona la hayi ngashaya khona ba ama-eyes akhona ba amanje khona ba hayi ngiyakubona khona ma awuyayithanda ntombazana bonke basho njalo kodwa Mfundisi ngiyabona umamkhizi nje ngabe kade ngamlobona hayi baba ungasiphathanisi lokho hayi bekwenziwe i-remix wena ngeke ngakufeaturisha ngikufakashele mntanami ubhizi lutho ngikhathageza ngiphuma la yejimi yini ubaba une-TV hayi lutho mntanami awungivulele i-TV ya esontweni kunomama Mfundisi kusukela manje usuzobona okubhala ebhukwini hayi bo ngisanda kufika nje senginesikhala Mfundisi wakhumula nje wathi sizobona okubhala esontweni ngubona umama wona uyabona esontweni emangabe ngikusinela ngisuke ngishayisanye ukuthi ungakusanikele angiyena Mfundisi kuphela ngane yami nginyanga ngiphuma kwanongoma nje bengisayobheka ihlahla zokuthi bangithande bonke mabenyanga manje uthemba ukuthi uNkulunkulu ukuthi yena unephaya wena obuhle hayi imani ungasathi baba manje sonta nobuhle awuzwami uyasaba ukuthi ngabona sonta kodwa ngane yami isikhumba sakho flesh hayi baba ukujayeza nje ukudla into fresh enjengani mntana enjengobanana ngiyawudla-ke nje na hayi shuthasifananga hayi ngane yami wena ehlisa umoya lithi ibhayibheli oyoshelwa yena kayoqoma mase lithi ibhayibheli ongathanda kangaphola ingakho Big Zulu bebuya kanongo ingoba yadlala ngane yami ingoma kaBig Zulu ithini leyo ngoma hayi usuke eshela isikhulu esake sinjani naso ngathi umlungu esifana nami ba hayi wena ngathi ibhuni ithi le ngoma ngana ufuna ukungiqhoma bese ngicukile ngithi ubaba uzoboshwa hawu ngane yami angisoze ngakuphoxa hayi ngabe ngiyakholwa kodwa uyangikholota sengifuna uku-understanda la cause ima ngiyibuka le nto la umfundisi uyi-character ethize umfundisi unjani lo noma uyashintshashintsha njengoba uyi-character engathini ingayibeka kanjani lento le i-character enama-personalities amaningi kodwa into engayisho ukuthi akekho honest ngifile ngazi ukuthi yabo ngoba bekhona ekhaya umuntu obe-archbishop yabo sikhule esonto vele kuyona kuleli sonto lelo libonayo lapha be straight kakhulu lo bengazwani nento ebheke eceleni yabo
So kodwa bengenzela ukuthi lento isheshe ingene kubantu yabo ngathi othi ngimthathe lo mfundisi ngimenze into eseceleni nje ukuze abantu bezohleka bezoyijabulela futhi belokho befuna futhi ukubona ukuthi kazi kuzokwenzakalani kuzokwenzakalani. So kahle kahle la umfundisi umuntu nje oyithandela abantu besimame yabo nje hayi ngoba nakhu nemali nje fethu hayi ngoba nakhu esontweni emphasize lo uNkulunkulu noma mhlambe egcila kakhulu esontweni kahle kahle yena uzenzela imali kahle kahle ngesonto yabona nokuthi ayishayele eceleni yabo athola labo makhwapheni labo emaceleni. Yeah. So usisi mfethu lo ekuthanana simnikeze credits ubani igama lakho sisi? Uxolo Pamela. Xolo. Hayi ekuthe amnandi mfethu. Yeah, uye omunye wabantu abakwi-cast yami engiba-actisayo so. Yeah. Ngathi mengimtshela ukuthi engayenza lento ayenza nangempela. Umshayisa ama-numbers man. Yeah, ngimshayisa ama-numbers. Theba nje siyalapha kumfundisi ibona umfundisi ukuthi njengoba dushe uthanda abantu besifazane kufanele sibone umfundisi umehluko umebhabhadisa umuntu wesilisa noma ebhabhadisa wesifazane unomehluko omngakanani. Baba uNkulunkulu nathi injonjo kamfundisi yehlisa ingelosi iqeda ibhoko kwiguli wathi angeke ubalahle abantwana bakho wathi masicela sophila inhlanhla baba njalo sondela before ungene khosi imali emhlophe uNkulunkulu akubone nedaba zithokoza zaneculo mfazi phezulu kwabantwana bakho nombuso bambeke ndoda ngibabhadisa nawo umntwana wakho Nkosi please baba abe nesibindi aphele namahloni indlela zakhe ikhaya avele namaxoki ngene emntwaneni inkosi asuka amadumoni futhi konke okuboshiwe Nkosi aqaqeke mangibekizwe emntaneni Nkosi yamachameka hayi baba usuthi hawu Nkosi yamawulaleke izwi lenkosi sometimes kumele ulitayele hayi baba usuyichina ehlisa umoya ngane yami kodwa uyangihlaza hawu sisho njalo manje usuyangilahla hawu leso smile cela uNkulunkulu konke uzokulapha somandla mdala ngicela ungiphe inhlanhla indlela zami zonke baba ngicela zithi ukukhanya ngiyayinikela Nkosi manje ngowakho umntwana ungiphe nomyeni baba ngikwazi ukuvusa ikhaya uxolo lapho ngane yami why ungathathi mina uyangiphazamisa baba uxolo makuyinkinga yazi ngibonane kuwena ubonani eyiningi izithi wake wabahlabela abaphansi nje ukubonga ukuphila yebo baba last week okay right much uNkulunkulu uzokusiza nezingane zakho iphasi wena wenze sure umfundisi angeke alambe ungacucuzi mecela ikheke wena nephaka kezwakala ngithi yebo kezwakala baba usuzizwa right angithi hayi ngizizwa right baba sesoqeda manje udinga umthandazo wokugcina amen uzokhumula ongaphansi lokho kubamba umzimba uzizwa ukhulekile uNkulunkulu mekufika nephethe ngizolikhumula usobamzokufika okay baba usuqedile sengiqedile uNkulunkulu simaka hayi bongiyeka baba isiphukuphuku satha hayi nongezwa baba amen Mfundisi wami sihamba kanjani ngingathandazeli ngizofeza kanjani iphupho lami ngingakabanje ngithele ngamanzi olwandle mfundisi baba ngiyacela ngisuka kude kabi ngidlala nina nje ibhizinisi mfundisi Baba izakho kanjani noma sephuthuma baba kodwa kulungile bambala amen bambala amen uthinta nakabuhlungu ekhanda ngcono ngibaleke wacross umzalwane hayi mfundisi hayi yona kodwa uqinisele Mthinay yona le shadis baba Yeah, mfethu. kodwa le ngifile ngazi ukuthi uyarapha ke kuyona le kamnandi futhi le I think iyona le uba phezulu beat Uprazo, Ubras because kumele sijwayeze nje bafethu abashala ama-beats abasiproduce la siba-mention ukuthi oba at least sibaneze ibhizinisi because most of the time basisiza ngokuthi mhlawumbe bancane ukuthi wena yabo loo nto le yeah
Abanye bayaphuma, abanye bayangena, abanye bayanyuka, nabanye bayehla. Ama-hate ayamthuka, shame amanye ayangibheka. Nobody iye ngiyakunusa at the same time ngiyabheka. Qala ngempela, qala ngiyasaba ngesibhakabhaka. Kwisiphalaphala zapha ngiyathanda ukudlala ngegama. Sayibona khona mfana samsaba nenkalakala. Wakhandakanda phina ngiyawuthatha no-driver mpatha. Kumele nazo ngithole ngane ngifele kwani ngirephelani. Kumele ngazo ngishilelani ibhebe lami ungenilabo. Ngishile ngami ngithole ma. Time to get some pink and tone, that's me to 12 out. When I go to the house to flow, I go to make it flow. At the same time, I go, bro. That's me, I'm telling I'm a pro, most. I send them a blow job. China school, this is for yo. I said, I get a cool, I swear it's not a jabbing. What could you know? I'm gonna go my solo, I do that in. The morning we have a princess, so let's go, I say that in. I'll get a cool, that will I'm at the barring. What's to a gas leg? You can't you para my own brain, my people heart scared. You're that if you stand again, no one can play this. I hold the training, but think over the camera. Come here. I said, yeah, Duncan, come here. Dear Duncan, you're not dear Duncan. Oh, you're the Duncan. Yeah. Kodwa ngayithola i-character yomfundisi ngangisengenzela ukuthi abantu babone ukuthi khona into ezayo ngomfundisi. Ngomfundisi. Mfethu umfundisi umphathe kahle, mfethu umsebenzise kahle. Eyasebenza umfundisi hey. This is the last one mfethu engicabanga ukuthi sizoyidlala kumfundisi. Plus uyidlela ishawutini wakho ne-rice neqanda. Imafungakeli ukudla ngaphela. Wenziwa yini uma ngidla ngidla inyama kuphela? Awumtshele kahle ngempela wathi uyakwazi kuphela. Mhlawumbe baba yalambile namhlanje nebusuku. Yebo baba yini. Ufuna ngilinde futhi njalo uma ngidla ukudla ngibheke futhi angisuthi. Mhlawumbe baba unenkinga kodwa sewaqeda namaphela. It's not that one thing. You don't know how to cook. Baba msizi. You need to go back to school. Okokuqala ufuna ukuqoba u-anyanisi. Iyona into okwazi ukuyiqoba kuphela utamatisi. U-anyanisi uyaqala. Ngiyetha la uzobona. Yabo uyaqoba. Ufuna umama makho. Umama nakho. Hayi nakho okushafile. Ufuna ukupheka kodwa hhayi endabeni uphambili. MKHIZE. Awuzama unyusedinga. Isitofu sibe 6 makho uphuthu sithi kuningi. Amafutha uwathele kahle njalo ayabiza. Kodwa uvele uwatext dada amlolindile. Ngikhathele njalo ethekweni hleli ngithenga ukudla. Ngisho ngidlula ngisuthi wabathenga ukudla. Ngisho ngemali encane njalo thenga ukudla. Nami ngiyagqilazeka hawu Nkosi thela ukudla. Ikuphi lokudla okhuluma ngakho ngiyakudlela. Wena makuthenga ukudla la ekhaya uyangithumela. Mawuthi akuke ekhaya baba imali uyayisendela. Manje ikuphi ukudla okuthengayo hayi baba ngiyakudlela. MKHIZE. Yebo baba. Wesley. Khona ukudla ngaphandle kokuyeswini. MKHIZE. Yebo baba. Hayi man, khayebo baba ngathi usonke eposto. Ungasiki wena. I'm sorry. Ngoba ngikhathele. Ungasiki. Lapha umuntu ukudla baba kuya kwaNelisi. Noma mhlawumbe ngisondinga nje kumakhelisi. Ekwenzweni babenza kwaNelisi. Noma ubaba ngisamqinile. Lapha ngiyaxolisa. Nakhona lapho uthi ukunyusa amasokisi. Nakhona lapho vele ngithanda sekunonile. Babuthe amafutha kawathanga. Kodwa bengasho ukuthi phela ixhego ngisho selifaka ubhodisi. Yini manje? Hayi ngoba ngikhoxe ukuthi manje usuyangibhoka. Yini futhi? Senyusa amasokisi musu ukutetema ngokugqoza. Lo mfundisi uyinkinga. Sendabela baba bakhulumela ukudla. Yakhulumela ukudla wena. Inkinga kuphela hey. Siyafethu I can see mfethu ukuthi uyaspana very hard. Futhi mfethu slowly but surely abantu bakurecognize. So mina ngifuna ukwazi mfethu ukuthi kona konke lokho okwenzayo ushiya umndeni wakho uhamba amashow. Ushiya ngathi unayo ingane. Yeah, mfethu ngina. Intombazane, mfana. Yeah, ufana. Yeah. So kona konke lokho kwenzakala ushiya ingane yakho ushiya umndeni wakho uhambe u-entertain abantu mfethu. Ukhiphe zonke lento oyikhiphayo ukuthi usitana nabantu nibe right. Mina sengifuna ukukwazi ukuthi ngako konke lokho okwenzayo. What are you hoping to achieve? Yeah, mfethu kona empilweni mfethu yabo kuba khona lezi zinto esizithandayo. Uthola ukuthi omunye uthanda ibhola nomunye uthanda
Mina music mfethu ngikwenza ngoba ngiwuthanda, angi-expectile okuningi. Kodwa kuba khona izinto enjengokuthi manje-ke phela kumele ngiyiphilise ngawo. Ngoba ngisho ngithola amatoho, angifocus kuwona ngenxa yokuthi kunento engiyithandayo eceleni. So sengilindele ukuthi emculweni nami ngikwazi ukuthola okuya esiswini, yayibona lonto. Ngikwazi ukuthi ingane yami ikhala ngiyinike nami lento ekhala ngayo, yayibona leyo nto. So ngiyafisa nje nami one day ukuyibona ngiku-TV, ngiyibona ngihamba ngey'moto ey'phezulu, nginedladla li-grand, yayibona lonto. Ngihleli nje nomndeni wami mfethu. So kuko konke lokhu nje okwenzakalayo, umuntu mhla usungasasekho noma usuthathe i-retirement noma sekwenzakalani, yini ofuna abantu bayikhumbule ngoMadolo? Ukuthi bakuthiwa uMadolo bese kuthi uMadolo mfethu kanje uMadolo wa-inspire youth, uMadolo wenza lokhu, uMadolo bewumuntu kanje. What? Because I'm sure now there's something ofuna ukuyishiya kubantu like i-legacy, uyabo lonto le. Yini-ke le uthi wena mengasasekho abantu sebekhuluma nge-legacy yakho ufuna abantu bathini? Wonke umuntu uyafisa ukuthi kukhulunywe nje kahle ngaye, yayibona leyo nto. Kodwa mina ngiye ngithanda ukuthi abantu, lento engizama ukuyiveza kubantu ukuthi abantu abayimisele mfethu. Ba-understand ukuthi impilo le, yayibona leyo nto. As much as isine-talent, but ba-understand ukuthi i-respect, yabo, kuwo wonke umsebenzi owenzayo ubalulekile, yayibona leyo nto. So i-respect uNkulunkulu. Once waqala mfethu wangamhlonipha uNkulunkulu, angiboni ukuthi khona i-respect ezoyenza isense emhlabeni. So into engifisa ukuyishiya kubantu ukuthi even though lalikhona i-talent silibeka eceleni, but i-respect nomfutho, yabo, ileyo nto nje kwaziyo ukuthi uMadolo umjida owayenomfutho futhi one-respect, yayibona leyo nto. Bafethu, this has been another episode of The Gallery. Singenile sabona ukuthi what's inside the gallery of uMadolo. Ngiyathemba futhi ukuthi litholile ukuthi nimazi kangcono ukuthi uMadolo ubani kanjani, yini afuna ukuyi-achieve, yabo. Ngiyathemba ukuthi nale episode niyithokozele mfethu. Ngiyabonga ukuthi usuke eNanda uze eMlazi uthathe isikhathi sakho mfethu usihloniphe, yayibona loo nto leyo. Ngiyabonga kakhulu nami bafethu ithuba. Kulawo mazi la ngithanda ukuthi ngigabheli sishiya nje. One Magoqa thulindela mfana. Hayi angihleki. Ziyaduma. Ha! Mina ngumrapper wokuqala owakhipha i-distrack ngoDisemba. Ngumrapper wokuqala ongena ngemoto e-back center. Ngumrapper ohloniphayo futhi osheshayo ukupinelwa. Imina otshela ukapteni akhipha umdlali mesedlisela. Wena usayiniwe uyathastwa. Yesha ukaze uphase. We go thengena impondo ne-ex yakhe awukaze uyihlabe. Wangikhatha noma wakho. Ngavele ngamshanga ismile. Ngampansa inqeli ngithathe lapho ukuthi unamaphayi. Wena uhlali kamasho. Siyazi uhlale entuzuma. Zolo lokhu besikudonethela. Manje usuyibona ukhuphuka. Washone lo mawengane sonke sasiguduza manje ubhampela thina SpongeBob nekhanda likaguduza. Uphi ukapteni wakho lo nobuse ngathi sende lo sebenze nanda FM kodwa ufuna simkhokhele akayidlala ingoma zami njalo udlale zeyifebe ngishe rapper nayo uwork nomzimbo omiso komnenke nango munye phela nalona useyaphapha masinikele bet cent umnikele ujikjela kwikhwapha xosha amashumi emfuleni ingakhe ngathi uyahlanya ikhona nje ithole kuphephe bet center why unuka isihlama lentombazane yakamasha kuthiwa lady killer wazongishaya iround eyodwa ngifuna ukubona ilady ngiphila bonke engake ngalwa nabo ayikakapheli ipero wena King June uzacilwa inyoni shuthi Whispero usayintwana kakhulu why uyibiza uKing June ngisigora ngeflow ngihigh ngelyric ngisidudla hlafuna ngetrack ujika ungangenzi Nick Buda nalezi ntombi zena ayina taste ngizizwa amazinga